Okay, ake siphinde sibingelele namhlanje. No, abanye bazosifica ngendlela. So mhlawumbe before siqale ngithule neguest yethu nohlelo, ngizocela ukuqala ngimthathele ithuba. Igama lami nguNjabulo, ngowakaMakhanya. Ngizoba i-host namhlanje eklasini lethu la sobe sikhuluma khona ngomlanjwana. Sesipart 3 njengamanje. Sihlahlele indaba yomlanjwana. So ngicela ukuthi ngithathele ithuba ukuthi ngichaze imithetho yendlu. Ukuthi mhlawumbe isebenza kanjani. Lapha enzansi sinama icons. Ama-icons awu5. Eyokuqala ile engathi pink. Leyo icon iyicamera. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyicishile. And then eyosibili icon iyi-microphone. Lento engathi ukupressa uma usenda i-voice note efonini. I-microphone leyo. So uma ukhuluma uyi-switcha on ingabi nayo udash. Uma usuqedile ukukhuluma uyi-switcha off khona kuzoba udash ukuze singezokuzwa umsindo osemva kwakho. And then siqhubekele phambili. I-icon yesithathu eyama-emojis. Mhlawumbe uma kukhulunywa mhlawumbe ufisa ukuthi u-express i-emoji uyakwazi ukuthi upresse lapha kule icon yesithathu. And then i-icon enye yesi4 ile enama-dots awu3. Nazo-ke yes yona impela. Ile enama-dots awu3. Mhlawumbe let's say ikhonto ekhulunywayo ufisa ukuthi ubuze umbuzo. Uyakwazi ukuthi uklikhe lama-dots awu3 kuzobe sekuvela isandla. Lesandla lesi usukuphakamisa i-host iyakwazi ukuthi ikubone i-host ukuthi okay nangu usibani manje ephakamisa. Uma sekuvela isikhathi ngizobe sengiyakunika ke platform yokuthi ucommente noma ubuze umbuzo. Kule icon enama-dots awu3 as well uyakwazi ukuthi uye ku-in-call messages. Ku-in-call messages ukwazi ukutype i-message. Mhlawumbe let's say kusakhulunywa ufisa ukuthi usende i-message uyakwazi ukuthi utype i-message izovela sikwazi ukuthi siyifunde as kukhulunywa kwe-meeting. Bengifisa nje ukuveza leyo mthetho. Then i-icon yokugcina lebomvu i-icon yani yokuphuma uma i-meeting isiphelile. So ngicela ukuthi nginamukele once again ngobuningi benu. Ngiphinde futhi ngithathele ithuba ukuthi ngamukele i-guest yethu esihlonipha kakhulu ubaba uButhelezi odume kakhulu ku TikTok ngilika Mshubu. Ubaba uButhelezi kade ngibuka nje ama-followers akhe 100,000 wabantu abamlandelayo. Ngenxa yokuthi bese kube befuna ukuthi bezwe izinkulumo ayikhulumayo, ngenxa yokuthi bese kube befuna ukuthola i-wisdom evela kuyo. Ngeke kulandela abantu abawu-100,000 if kuwukuthi awukhulumi ukuphila kubona. So ngiyacela ukuthi ngithathele ithuba leli ukuthi ngimamukele ubaba uMshubu esesihambe ibanga elide-ke naye ngoba sasuka ko-digital ID saya kumuzo nesisekelo njengamanje sikumlanjwana. Ngicela ukuthathele ithuba leli ukuthi ngikwamukele baba Buthelezi. Ninjani baba? Oh, ngenza kwethu ngiyakhuleka phela umuntu sekunesikhathi agcina ukuthi angene lapha enkundleni lapha eklasini yaxolisa. Sengithi ngiyaxhaphaza lapha ngiyabona kuxhaphaza into e-wrong. Cha ngicela ukuthatha le thuba nami ukubonga ukwemukelwa kusiyami lapha eklasini. Ngithathe le thuba ukubingelela zonke ingane zakithi lapha eklasini nje ngithi sanibonani. Ngani ukuthi ngiyathokoza ukuthi namhla ngibe kanye nani nibe kanye nami no-host wethu okahle kakhulu uMfowamakhanya. Ngiyathokoza kakhulu nginaba kwethu. Sabonga kakhulu baba Mshubu, sabonga kakhulu. Nathi hayi kuyintokozo ukuthi ube kanye nathi. No, ake singene kuyona. Khona engicela ukuthi ngimvumele nje angene nje ningadinwa. Uzama ukungena nje la. Okay, no sekulungile sengimsendelile i-link. No, sikhuluma ngomlanjwane. Mhlawumbe before singene kuyona namhlanje sizongena kakhulu embuzweni kodwa before nangoke sengena kancane nje. Okay. Mhlawumbe before singene kuyona ngizocela ukuthi ngenze i-preview
yezinto ezibalulekile esizikhulumile kuma classes ethu adlule. Number 1 esifisa ukukuveza ngaphansi komlanjwana okubalulekile ukuthi zonke izingane ezalwayo zi-special regardless of ukuthi mhlambi zinaluphi uhlelo lokuthi zihlengwe, right? Not only ukuthi mhlambi umuntu osuke kuphelele kuyena ukuthi umuntu osuke ezalelwe emshadweni. Ingane nengane ezaliwe ispecial ngendlela yayo, futhi ingane nengane sometimes kuyenzeka ibe nohlelo lwayo lokuthi izohlengwa kanjani. So kubalulekile ukuthi sikuveze lokho kubantu, because sometimes abanye abantu abaningi abagcina bengene inkingeni uthola ukuthi omunye ujaha ukuya esibongweni sababa, it's because usuke naleyo feeling yokuthi shuthi mina ngiphelele, shuthi mina angikho special. Ayikho ingane engekho special. Ingane nengane ispecial ngendlela yayo. Besifisa ukuthi sikuveze nje lokho number 1. Okwesibili, abantu esiphila nabo abantu bakomalume, mhlambe abantu abasemphakathini abayeke ukunyuka nokuhlaza izingane behlise isidima nesithunzi ngenxa yendlela ezihlelelwe ngayo, ngoba abayazi imfihlakalo ecashe ngaphansi kohlelo lwazo. Kodwa abanikazi bazo ibona abazi ukuthi kahle kahle yini inhloso ngalengane. Ngisagcizelela le ndaba leyo ukuthi zonke izingane zi-special ngendlela yazo. And okunye okubalekile futhi, imindeni ayisukumele indaba yokuhlenga izingane. Khona izingane zizoqonda zibe nesisekelo, yabo, zingantengantengi. Isikhathi esiningi le ndaba yokuhlenga izingane sometimes sike singayinakisisi noma ikinganakeki. Yabo, for example, mina solo ngazalwa angikaze ngibone kugcinwa usiko ngendlela elichazwe ngayo lokuhlenga umlanjwana, njengokuthi if ingane yomlanjwana number 1 kukhishwa imbuzi yokugeza umuzi, bese kuzokhishwa imbuzi yokulontuza yokuhlawula icala, yosibili lo mbuzi, bese kuzokhishwa imbuzi yokuthi lengane ezalwe ingane ithathwe kuyona, bese kuzokhishwa imbuzi yos4 yokuthi ukhulu benomkhulu bayacelwa ukuba bayamkele ingane leyo mlanjwana, bese kuzokhishwa imbuzi yos5 yokuthi ukhulu benomkhulu bayayamkela ke manje, bese kuzokhishwa imbuzi yos6 yokuthi ingane iregister. Angikhumbuli ngibona mhlawumbe imindeni eminingi ikwenza lokho, okusho ukuthi kunakho ukuthi sometimes indaba yokuhlengwa kwengane singayilandeleli kakhulu, yabo. Nanokuthi lo ngane umlanjwana isuke kuyingane yomalume, isuke ifana nomalume. Kukancane kakhulu ukuthi imindeni ikulandelele lokho. Even ngisho emakubo kwengane, ingane eziningi manje ayisalandelelwa kakhulu indaba yokuthi zihlengwe. That's why uthola ukuthi ingane seyithwala kanzima, ngoba umuntu ushawa izinto eziwu2, isibongo nomsamo. Siqhubeke futhi sihambe nayo. Kubalekile ukuthi nathi ke sabantu esiphilayo kulomhlaba, esabantu bakwaNtu bakwaNgoni, ukuthi nathi as much as ingane ziyisibusiso and regardless of ukuthi ingane ivele kanjani, kodwa nathi asiqikelele ukuthi singenzi ngamabomu, because mesenza ngamabomu khona umonakalo osudalayo. If mina ngumakhanya sekunengane lapha kaMkhizi, ngiphinde ngibe nengane lapha kaMyeza, ngiphinde ngibe nengane lapha kaKhuzwayo, mhlawumbe lethe kaKhumalo, sokungamabomu lawo. Uthola ukuthi zonke le zingane lezi angihlengile, sokungamabomu lawo. So asiqikelele nathi ukuthi singenzi izinto ezizoba umthwalo phezu kwezingane, zigcine ingane seyithwala kanzima. The same goes for abantu besifazane. If uzoba nengane esinye isibongo, ube nengane esinye isibongo nesinye isibongo, sokungamabomu lawo. In the end ingane ezithwala kanzima ngoba most yazo zisuke zifuna i-identity yazo. So besifisa ukuthi sikugcizelele lokho as well before singene kwimibuzo yanamhlanje. Now umbuzo owagcina ubuziwe sizoqala ngawo. Umbuzo nje esavala ngawo last time sivala owabuzwa. Kwabuzwa ukuthi uma kuwukuthi khona umuntu wesifazane
mhlawumbe ahamba ayogana endaweni, right? Uma esegana endaweni kucaca mhlawumbe abayithola ingane khona nomkhwenyana loyo. Kuhamba isikhathi bese beyahlukana nomkhwenyana. Uma sebehlukanile nomkhonyana uthola ukuthi lapho owesifazane uzohamba ahlangane nomunye umuntu azohlekisana naye bese bethola izingane, right? Lezo izingane abazoyithola uma seyikhula kuhambe kuvela ukuthi no ziphethwe la ayeganele khona uma wazo. Kwenziwa kanjani? Kumiswa kanjani? Ikhona nendlela ukuthi kusolveke ngoba manje abantu abagcina sebebambeka laba u3 kubambeka izingane ngoba zikhonjwa kephi la ayeganele khona umama. Kuphinde kuzobambeka umama naye ngoba naye ukhonjwa kephi le emuva la ayeganele khona. Bese kuzobambeka nomnumzane wekhaya. Esimene sikanjalo kumiswa kanjani? Iyiphi indlela ukuthi usizakale noma kusizakala izingane noma kusizakale bonke abantu aba-involved? Wona umbuzo lo owagcina ubuziwe esokala ngawe. Ngizocela ukuthi ngithathe leli thuba ukuthi nginike igest yethu ubaba uMshubu ukuthi asithi fahla ukuthi esimene sikanje kuke kumiswe kanjani. Baba Mshubu ngicela ukuthi ngikunike intambo baba, tafula yours baba. Oh, lenza kwethu. Ngiyabonga kakhulu kuhost wethu ukuthi ayendlale lenkulumo. Ayindlale kahle isuka kumlandwane. Futhi siyabonga kakhulu host wethu nezexwayiso oyivezile. Ngoba impilo ngexwayiso. Ixwayiso lezi ziyalekelela uma ngabe umuntu ezokwenza into. Ixwayiso yizo lezi ezenza ukuthi ngaphambi kokuthi umuntu enze into wrong zimkhumbuze ukuthi hayibo kodwa kwabe kwashiwo njalo ukuthi lento ayenziwa kanje. Ebese qhubeka nje ayenze kodwa esedlubulundela kodwa isixwayiso esaphuma sesishilo ukuthi lento ayenziwa kanje. Manje ngiyafisa ngenza ukuthi ixwayiso ezifana nalezi sengathi singazisho kakhulu einganeni zisencane ngoba uyabona thina sesikhuluma ku-level lena yokuthi vele thina abaningi sigejile siyilimaza ilimizi yabanomzana futhi kanjalo neyintokazi futhi ziyilimaza ilimizi yabanomzana. Okusho ukuthi sekumele thina umuntu azame kwesikukhulumayo lapha endlini umuntu akuzame einganeni ukuthi kube yinto ayikhuluma njalo. Kungabe ijoka likamama kuphela ukukhuluma nengane nobaba nje eyibiza ingane yakhe uza lapha sibani bathi uyabona wena ukuthi usukhulile. Yabona ngendlela usukhule ngayo abafana sebezoqala bekulandela. Umpasopho umfana lana umfana wenza kanje ngoba ngabe kwenzeka ulala nomfana usekuleli zinga into ezokwenzeka kuzomitha. Kanti akwakulungeli wena ukuthi ube nengane ngoba uma ube nengane ngalesi sikhathi kuyingozi lapho usebenzisa ama-point esesiwavezela. Usuyivezela ingane ukuthi yazi kuzofika isikhathi lapho khona vele umchazela ingane ukuthi usibani umuntu intombazane nje mayikhula vele kusemthethweni ufuna ihamba ithola abantwana. Kusemthethweni ukuthi hamba uthola umyeni ozolala nawe. Kodwa ungakujahi manje ukuze ungatholi ingane isikhathi singakafiki. So kufanele ukuthi manje ingane ifuna ilungiselwe kukhishwe imbuzi yokugeza umuzi kukhishwe leyo yonke le ingane ibe clear ukuthi what's all about impilo. Manje thina senza izinto sina singazi. Manje ngizama ukuzelela nje lapha khona ulokungana uhospithu ekade ibeka khona inkulumo ukuthi cha asizameli lento ukuthi ingashayi ngoba iyashayana lento yokutholakala kwezingane abantu bengaganele. Futhi okukhulu kakhulu ufuna siqonde ukuthi ayikho ingane esiqalekiso nesiningiso uma isipile emhlabeni ngoba vele sikuzinhlelo zokuthi ifike ukuthi ifike ngani noma yiphi indlela kodwa leyo ngane ilethelwe isizathu emhlabeni kodwa okunye kufuna sizame ukuvika. Okay, ake ngene odabeni uhospithu alivezayo lo mbuzo owavelayo ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu wesimame agane. Uma eseganele umuntu wesimame bese emshadweni wakhe uthola ukuthi useba nezinkinga nomyeni wakhe aze aphume engabatholanga abantwana nomyeni wakhe. Ethi mase ephumile selapha ya okhalweni
bese kuqhamuka inkunzi lapha ngicela ubeka ngaleyo ndlela mangabe ehlangana nayo ebese thola abantwana kanti lenkunzi ithola abantwana emacansini omunye umuzi manje ke inkulumo ithi ke kulungiswa kanjani ukwenzela ukuthi umakoti yena uqobo angagaxeki empilweni ngoba yonke into esiyenzayo suke siyenzela ikusasa umuntu nomuntu eyishelela ikusasa yebo inamuhla lingafika uphila una yonke into okuye ukuthi bakhulunywa noma mhlawumbe abanye bexwayisa umuzi umuntu ethi ngiyofa ngiveza umuntu sengathi ngempela uyoveza umuntu kanti uhamba kwakhe yikho kufike kusho ukuthi awu uma sibanibani wahamba kwenzeka ukuthi kushuta kahambanga awu umfoka Buthelezi wahamba kwenzeka ukuthi kushuta kahambanga manje ke ingane yakhe uMakhanya ithi uHostwethu uthi ake sicinge ukuthi ke umama lento iyomshaya kanjani ukuthi wagana mayiseganile ngeenkinga akangabathola abantwana waseyaphuma uthe sesokhalelwa wasethola omunye umuntu wesilisa wasefike ethola naye abantwana okay then bese bakhona izingane ezitholakala lapho izingane ezitholakala lapho ufuna kwenze njani ukuze zingashawa impilo right okay futhi ke yena lo ayemganile yini ofanele yenze ukuze naye angashawa impilo sesikhulumela ikusasa ingane kwethuna ikakhulukazi nenganeno ey'nganeni ngoba iy'ngane zishayeka zisenganeno emva kokuhamba kayise nonina sebeficana ngale ngoba ngale kwethuna kwaqiniso ngale kwethuna kwamanga wangeni kwamanga wekho ukwaqiniso into ekhulunywayo bafanele iqiniso futhi ke yona lenkunzi esuke seyithole lapho okhalweni yona kwenziwa njani ukuze nayo ingabhajwa ngoba nayo izobhajwa kanti izalile ingane zagcina seyiwela kule ndoda eyayiganiwe yangayithola ingane alright bengicela ukuthi siyiqale indaba la ekuthenini yini lena yenza ukuthi uthole ukuthi umakoti uyaphuma ekhaya uyahamba ayephume ngaphandle uthole sethola ingane ngizobeka nje isizathu mhlawumbe mangaba sinabambili kodwa inhloso yami sibe sodwa uyabona ingane zakwethu ake ngiyibeke kanje futhi inkulumo ngale kwethuna umndeni nomndeni unamakhugbana amathathu ngale kwethuna ukhona umuzi omkhulu lo muzi umthethosisekelo wawo ukumakhugbana amathathu okusho ukuthi abantu abahlanganayo uma kuyokhulunywa ngendaba yalo muzi omkhulu bathathu igubhwane lokuqala okuyigubhwane lamadoda aganwa abantu ababanalungelo lokungena lapha besilisa zinsizwa lezi ezihambe esencane zingalembathi nomuntu wesimame ziyangena kuleli gubhwane kodwa umdalo lelo gubhwane igubhwane lamadoda aganwa bese igubhwane lesibili kube igubhwane lezalukazi ezagana noma ngabe kuthiwa umSuthu noma ngabe kuthiwa uMpedi ngisho kuthiwa umXhosa noma ngabe kuthiwa umNdebele umVenda umugane ngendlela yesintu sakini sasendulo uyangena kuleli gubhwane leli lezalukazi bese igubhwane lesithathu kube igubhwane lamakhosazana intokazi lezi ezahamba emhlabeni zingakembathi nomuntu wesilisa labo bantu bobathathu lezinhla yize ihlanganayo uma kuzoboniswana nalomuzi omkhulu lolo thola ukuthi ke lo muntu wesimame ugana kuwo manje laba kubhana amathathu alimala endulo alinyazwa izimpi ezafika lezi zinto zamakhosi asendulo ngaphambi kokuthi kufike isilushaka mangiqalekisa ngendlela yakwaZulu ngaphambi kokuthi kufike isilushaka lamaqubhane beqondile lamaqubhane ngaphambi kokuthi kufike isilushaka kodwa kuthema kufike isilushaka sekusuka lezi zinto lama
zingasashela zingasashelekile izinto uma sebebalekile laba bantu izinto eziningi azange besenziwa indlela yokuganiselana abanye bafelwa zingane bayishiya khona lapho imizimba yazo yadliwa izinja abanye ezinye ingane zadliwa amanzi umakoti abanye babezogana wathola ukuthi akusekho ukuthi umakoti agane kuyabaleka kanti kuthatha izinkomo zabantu uthola ukuthi abanye impi yayifika ezogana umakoti ngalelo la kuchitheka amakati asakeni kubaleke kwasana uthola ukuthi komunye yathi mayisilwile impi behlulwa laba kwafika izinsizwa zafike zathatha nabafazi babantu hamba nabo lento yonke lento yasiphazamisa lamakugwana amathathu lamakugwana amathathu aselahlekelwa ubungcwele okusho ukuthi abantu before isilushaka baphethe ubungcwele kodwa aba-after izimpi balahlekelwa ubungcwele okusho ukuthi abantu abaningi mangabe bedlule emhlabeni beye emndenini abangeni lamakugwana amathathu ngoba abahlambulukile kahle alright so laba bantu abangahlambulukile bayahlangana imindeni ngemindeni ihlangane ifuna ukuganiselana uma iganiselana inhloso kusongukuthi bafuna ukwakha ebese gana lo makoti afike lapha ekhaya lo makoti egane kahle bese kuba ukuthi izingane efuna iphume kumakugwana amathathu kodwa futhi umshado wakhe awukhelwanga kulamakugwana amathathu ebese ziyahamba izingane lapha ekhaya ukuthi akuzokutholakala ngane ngoba isibusiso asivelanga amakugwana amathathu abantu abahlanganisa lo mshado abantu abangenile emakugwaneni amathathu bese ziyahamba izingane bese beqala phansi ukuthi hayi izingane asikwazi ukuyithola senze njani bese bethi no asigabule leli sipinde sakuthuma bese sihambisa lengane yethu sesibambisene nani iyofuna inkunzi lapha kukhona insizwa elapha nasiyofika nomakoti wenu sifike simlalise naleya nsizwa ukuze kutholakale izingane bese lapha umakoti ephuma lapha ekhaya ehlangane nensizwa lapho afike ayithole izingane lapho bese bethi bona lento akuyona isinto bethi hayi izingane ziyohamba zithole iqiniso ukuthi lento kufuna ilungiswe kanjani funa ibuyiselwe kanjani emuva yilesi sigaba-ke sesikuso-ke manje ngazakuthi ukuthi lapho thola khona ukuthi umakoti usephumile uselapha kodwa lo makoti hayi ngoba nakho kuwukuthi ukhishwe ukuthi intando yakhe kuhlele wona umoya wakhona lapha agana khona ukuthi akaphuma khona ezothola inkunzi lapha ngoba umoya abawufunayo ulapha kulo yamuthi umoya uzokwazi ukubuya uzolwa nomoya olapha ekhaya ukuze lo moya olapha ekhaya ukwazi ukwehlula ngoba umoya olapha ekhaya awukwazi ukwehlulwa umoya bona abanawo ngoba bona banalo ilungelo lokungena emakugwana amathathu ukuthi uyocela umoya omkhulu ozohlula lo moya obulala abantu lapha ekhaya manje-ke uma sekwenzeke njalo sekufanele ukuthi-ke lona-lo umakoti osethola iy'ngane ey'tholele laphaya okhalweni sekumele ahlehle ngoba umuntu akaxoshiwe lapha emzini wahamba ngendlela ahamba ngayo kwaba mzwanwanga nje wasehamba kodwa funa kwazi futhi umuntu wesimama ohambe eganile ukuthi uma edlule emhlabeni uzobuye ezongcwatshelwa lapha kubo wamyeni wakhe ngoba ngesikhathi kuganwana umuntu wesimama inqolobane yempilo yakhe iyambiwa lapha kubo akengaleni ngendlela yakwaZulu kwaZulu kukhona lento okuthiwa umncamo lapha khona umakoti enqama khona umncamo loya leya nkomo yomncamo leyana inkomo leyana yokumba inqolobane yempilo yakhe eyatshalwe esibayeni sakubo ngamhlabane ezozalwa emhlabeni lomuntu wesimame wasetshala inqolobane yempilo yakhe kule inqolobane yempilo yakhe kukhona yonke inhlobo yezinto azoyidinga mayifika emhlabeni into yenza ukuthi singayitholi lezi zinto eziyinqolobane yempilo yethu isiphandle singaphandlwa ngaso masifika emhlabeni ngoba wahamba wayeka ukuphandlwa kwabantu emva kokufika emva kwalezi zimpi ezafika le nkomo yomncamo kufuna kusimbule le nqolobane yempilo yakhe ithathwe le nqolobane yempilo yakhe ngesikhathi esengena lapho azogana khona afika
ekhaya azogana khona manje inqolobane yakho yempilo bangabe ilapho ogane khona ngisho ungahamba uyephi uma usuhambile emhlabeni usozidinga le nqolobane ngoba iyona emele impilo yakho ngale kwethu manje kumele aqaleke manje umuntu athinte abakubo lona wesimama ethi hayibo ngahamba njalo ngashiya umendo ngoba muhle umuntu olungisa icala esaphila bhuti mama bani nombani okhona ngomzala ngihamba ngashiya umendo ehambeni kwami ngishiya umendo ngafika ngathola abantwana ensizweni yakwasibanibani ngoba ngangabatholi lapha emshadweni manje ngiyacela ukuthi silungiselele lezi ingane ukuze nami ngifika umhla yokufa kwazeke ukuthi ngobekeka kuphi kwazeke ukuthi kuthethwa amacala ngikwazi ukubuyela enqolobani yami yempilo lapho engaqholiswa khona ngikwazi ukuthi ngiphile noma ngabe ngase ngihambe emhlabeni ngibe isibane einganeni zami laba sebezosuka lapha abika kubo beye lapha ayegane khona beyolukhuluma lolu daba bazoqala behlangane phela nabo ukuthi manje sesiyosukela lolu daba asazi kodwa ukuthi laba abantu bazofika bethini kodwa ke siye kubo siyoyizwela bona ukuthi bazofika bethini bese kuyahanjwa kuyiwa engekho lo okuyena owabalekela umento kuyiwa lapha ukuthi hayibo phela lapha saganisa unkehli wethu thina lapha kodwa egcineni unkehli wethu wahamba mhlawumbe nabo bezanga ukuzobika ukuthi usehambile noma beza ngizoyithatha nje lapha khona sebebuya mina sebethike sicela ukuthi silungisele isimo silungisele ingane ngoba lapha usuwathola ingane bese beshoke laba ukuthi cha ayikho inkinga hambani sizohlangana njengomndeni sibone ukuthi ilento okufuna siyihlele kanjani mangabe ukuthi umakoti kuzomela ahlawule uma ngabe kuukuthi nomfana lo wabo naye kukhona inhlawulo okufuna ikhiphe mhlawumbe wamxhosha kukhona inhlawulo okufuna ikhiphe then epheleni kosuku ke bazoba sebeqedile laba balomuzi bese ke beyathintwa labantu ukuthi abeze udaba sebeliphethe bese beyaphuma kuyahlanganwa lapho ngaphandle komuzi ngoba udaba lwecala cha isinqumo sethu kube yilesi lona afuna akhiphe inkomo ezukuthi noma inkomo nembuzi mhlawumbe namacansi depending ukuthi umuzi ke wona uyibuke kanjani lenkulumo then bese beyavuma lapha sebezothi mabesuka ke bese beyibiza lengane yabo lelo kuyona yena ke eyahamba yafika yathola abantwana lapha eyathola khona abantwana beyibize bese beyichazela ukuthi emzini wakho bawukhulumile udaba bathi ufuna ukuthi kuhlawulwe kanje right bese ke uma ngabe ke bese beyeza ke sebeza nenhlawulo mabefika beza nenhlawulo ayikazi ukuthinta indaba yezingane ingane uzothi mase kumukela unina bese kuqala phansi ukuthinta indaba yezingane ebese kuyafika ukuthi cha nangu umakoti wenu simlethile nazi inhlawulo isiyayikhipha ke inkomo yenhlawulo bayazi ke abantu abadala ukuthi zenziwa kanjani inhlawulo yabulawa inhlawulo then bese bakhona imbuzi ke mhlawumbe yokugeza umuzi depending ukuthi ngesikhathi ehamba isisindo sokuhamba kwakuyisisindo esiyani ukugeza umuzi ukugeza amacansi ngoba vele amacansi ke kubalulekile ukuthi awageze ukuze kungalukhunga ingavuki indaba yale yandoda kakhulu lapha egcekeni ithola ukuthi siyovuka kube khona noma kodwa bayophinda benza into efanayo alright ke then uma ngabe lo eseyikhiphile ke lenhlawulo umyeni wakhe uzobe sekhipha imbuzi yokumukela lapha ekhaya umakoti lo makoti wakhe uthi siyamukela manje akabuye engene lapha ekhaya umakoti right aphinde futhi akhiphe imbuzi yokuthi amgeze iphunga lale yandoda ake ambatha nayo ngeke ngiyeke ekutheni ugezwa kanjani ngoba olunye udaba olude mhlawumbe nangelinye mhlawumbe ngolunye usuku sokuthinta ngoba indaba yami ngifuna ukuphuthuma lapha einganeni ukuthi izingane zona yini okumele yenziwe einganeni right then naleyo ndoda makwenziwa lezi zinto iyathintwa leya ndoda le eyambatha nonkosikazi womuntu kodwa leya ndoda ayizukuhlawuliswa njengendlela yomuntu
owangena emzini wendoda wantshontsha unkosikazi lapha khona okukhishwa khona inkomo eziwu7 khona akuzukuba inhlawulo enjalo kodwa nje uzoyikhipha indaba yokuthi yena ngokwakhe wembatha lonkosikazi womuntu sekukuwo kodwa umndeni kodwa lowo akuyena umuntu ongathi uzomshaya njengomuntu ombathe lonkosikazi wami ekubeni mina nonkosikazi wami sisendawonye sizwana sithandana sisembatha then kodwa kwathi ukuthi unkosikazi wami bese baneyinkaniko egcine selale nenye indoda le ndoda ithola ukuthi yamkhuliswa leyo isuke ifohlile lapho kufuneka inkomo eziwu7 lena kodwa ayidingeki inkomo eziwu7 ngoba ayifohlanga ithole umakoti estranded esihambile sekude nendoda kodwa yenza iphutha ukuthi yembathe nonkosikazi womuntu umuntu owatshelwa ngenyongo yakulimizi nayo kunenkomo kufuna ikhiphe kunembuzo kufuna ikhiphe ukuze mayifa ingalifici icala ngale kwelizayo lokuthi yembatha nonkosikazi womuntu ngoba yohamba ivuke einganeni zayo izizukulwane zakho ukuthi sekubalula nje ukuthi izizukulwane zakhe sengathi zingembathwa namakhosikazi abantu then bese ziyalandwa ke ingane mayifika ke ingane ke sekumele zemukelwe ke ingane ke lapha ekhaya ke nembuzi ukwemukelwa nje ibhekeni ithi le ndoda lena okuyona iganwe ilonkosikazi ngiyazemukela lezi ngane phakathi kwethe ngale mbuzi bese iphinda futhi ithi nembuzi yesibili ngicela ukuyigeza leya ndoda ngicela ukuyigeza leyaphunga leya ndoda ukuze lezi ingane kusuleke lapha ephanda ukuthi uyise iloya kuyena uyise lo ngoba lokho kuyesuleka complete uma ngabe lo mbuzi ikhiphile le mbuzi ukuthi ngiyabesula kuleya ndoda ngiyayisula kubo imbuzi yesibili leyo bese imbuzi yesithathu bese kuzoba khona imbuzi depending ukuthi ingane ingane kuzoba khona imbuzi yengane yokuqala yokuthi ngiyayimukela le ngane ukuthi yami cela nabantu abadala ucela ukuthi beyimukele bese uyayiphandla ngaleyo mbuzi uphinde futhi bangabe ingane yesibili nayo futhi nembuzi yayo nale ngane futhi ngiyayimukela mina ukuthi ingane yami mina nguyise kuyo ngiyacela nakini bantu abadala ukuthi niyemukele le ngane uma ngabe ziwu5 imbuzi zokwemukela lezi ngane zizoba u5 lezo ngane ngeke zibe nenkinga nonini usengenile phakathi kwenzeke then isuke isiphelele lenkulumo uma injalo ngane zakwethu ngiyacela ukuthi ngizwe umbuzo mangabe kukhona mhlawumbe ongaba nombuzo phezulu lenkulumo. Okay, sabonga kakhulu babumshuba. Sabonga kakhulu. Ngicela ukudedelela ithuba ukuthi mhlawumbe ngabe bakhona abanemibuzo noma bakhona abafisa ukukhomenta mhlawumbe ngosekuchaziwe njengamanje. Anyone mhlawumbe nombuzo mhlawumbe? Ayi. Kubuke ngathi icacile sofa babomshubu and izwakala kahle impela. Okay, ngiyacabanga ukuthi ngadlulela phambili kwelinye iphonto babomshuba unless mekhona ofisa ukuku-add ukuthi anganoma ukhona noma lo oyekade ubuzile azwela umbuzo mhlawumbe ukuthi aphefumule ngencazelo but ngizocela kudlulele phambili kukhona mhlawumbe babomshuba ufuna uku-add leli phuzu before dlule kwelinye iphuzu mhlawumbe. Cha ngane kwethu ukuhleli ngaphandle kokuthi uyabona ingane uma ngabe ukuthi izaleke kanjalo bese unina wagana bese unina ahambe afike athole inkunzi lapha bese ethola nayo ingane bese lezi ingane zithathwa ukuthiwa ezale yankunzi lezo ngane ziyahlupheka ngani uma ngabe umuntu wesimame engama ezoqolisa lokho kusuke sekusho ukuthi yonke into azoyithola evele esibelethweni sakhe izoba ngeyalapha aqoliswe khona ngisho ukuthi ke kanjani manje uma ngabe lezi ingane sekuthiwa ezale yandoda yileyo nto yeshaya
iyashaya lezi ngane ishaya iqedenya uma kuthiwa ziyedlula emhlabeni zidlule zingcwatshwe egameni laleya ndoda leyo nje iphuphile. Uma ngabe nje umuntu wesimame eganile noma ngabe kuthiwa mhlawumbe kwenzekile umuntu wesimame wembatha nendoda indoda yakhe ikhona ngoba into enjalo iyenzeka futhi hayi ngoba nakho isikhathi uthola ukuthi le ngane isika ngoba nakho ukuthi umakoti okudedengu lento yenziwa yibo abanikazi bomuzi ngeyinhloso besebenze ngathi thina ziningi izinto ezenziwa kithi singazazi thina sibone sengathi thina kwenzeka into wrong ngathi ngale kuyaziwa kudlala umlabalaba kufuneka umoya othile okumele mawutholakale ngoba umoya wala ekhaya kuyabonakala ukuthi lo moya ngeke ube namandla ukuthi ukwazi ukuwenza izizukulwane nezizukulwane esizolandela lezi izizukulwane. Sekuthiwa hayi umoya onamandla ukwasibanibani pho sizokwenza njani? Sizovala le ngane yethu ukuthi le ngane yethu umzimba wayo ungabi namandla bese singena kule ngane ukuthi yembathe naleya ndoda ukuze kutholakale ingane. Kodwa uma ngabe isitholakele leyo ngane kufuneka iqiniso ukuze le ngane ikhululeke ukuze lo moya ukwazi ukusebenza phakathi kwecele. Manje abantu abaningi bayalibalekela leli qiniso uthola ukuthi umuntu ethi yohlala phezu kwalento ngiyozenyoba ngengitshele umuntu kanti awufi ungayikhulumanga lento awufi lento ikhulula lo moya ngoba lo moya ufuna usebenza. Manje-ke kubalulekile ukuthi ingane mangabe umuntu akhaza ebese ethola ingane lapha ayithola khona angafi engayilungisile lento ngoba kwayena iyamvimba ngale kwethuna ngoba uthi mayefa ephumela kulo muzi lapha abesethola khona indoda yakhe khona uma esefika ngale ake ngithi mhlawumbe umakoti wami nje ugane uma sibukane wabuthelezi ebese-ke ney'nkinga ephume eye kwaZwane ebese fika kwaZwane ezihambela khona ebese oZwane bethi hawu niboma ngeke nangumakoti wenu sesiyamkhipha uZalini uthe ephuma ngale kwethuna efika ngale yana kuthiwe ungubani wena athi yena hayi mina nguMasibiya uthiwe wena unalo iphunga lapha ekhaya inyongo yala ekhaya wena unenyongo yomunye umuzi okokuphi ethi mina ngangibhale kwabuthelezi kuthi hayi suka lapho uthethela amachapha ethi lasuka kwabuthelezi ufike bemchithe ethi ubuyela kubo kuthiwe nasakwazi ukukhuluma udaba lwakho ethi bese kuphokha ukuthi akame emkhathini isikhathi eside ngalo mzuzu kuhlupheka ingane ngalo mzuzu kufa umuzi ngalo mzuzu kufa yonke into akade isebenzele kanzima imihla yakhe yokuphila. Manje ngengane ukuthi bengithi angibeke itshe nje kakhulu phezu kwaleyo ndawo ngane kwethu ningaba kwethu nina cha ngathokoza uma ngabe futhi yani sabonga kakhulu sabonga babamshubo ya ijolile yona sengithuli ngiyacabanga nje ngithi inkosi njengoba nje nama-divorce emaningi kangaka ama-divorce nkosi yami ngoba kusho ukuthi ibucayi lento yokugana ngoba ayikho i-divorce because manje indlela evela ngayo khona uvula i-microphone ngizocela nje angivalele i-microphone indlela evela ngayo kuyavela ukuthi kahle kahle shuthi ukuphila kwale ngane kusuke kulapha la khona umama ayeganyele khona ngisho ithuna lazo lilapha umama ayeganyele khona apha ngisele ukudlula kule y'tephu ezivelile ngizocela ukuthi ngisamaraze iy'tephu kade ezisho ubaba. Number 1 ehlangothini lamakoti ukugeza umuzi wala aganyele khona. Number 2 ukugeza amacansi. Number 3 inkomo yenhlawulo right kumele ukuthi ukudlula kuleso sigaba leso number 1 bese ukuthi esayidini lamyeni ukukhipha imbuzi yokumgeza umakoti right sekuqhubekele phambili okunye okudingakalayo kumele ukuthi nendoda le enye nayo kube khona ezokukhipha thizeni sort of like inhlawulo right bese kuzongenwa inganeni izingane kumele kube ukuthi zamukelwa emagcekeni right ngembuzi bese kuzoba khona imbuzi yosibili yokugeza iphunga lalenye indoda right njengoba sezongena la emagcekeni ale ekhaya bese kuzothola eyosithathu imbuzi depending on ukuthi ingane ezingaki eyokuthi ubaba lo ogana uma wazo azamukele
as izingane zakhe. Okusho ukuthi imingalungiswanga into ekanjena ngisho owesifazane ngisho nakuzona izingane shuthi iba inkinga. No, sabonga kakhulu baba Mshubo, sabonga kakhulu. Icace bha. Ngizocela ukuthi ngidlulele kumbuzo wesibili since ingekho imibuzo. Umbuzo wesibili nawo futhi ujulile. Uthi uma kukuthi wazalelwa ekhaya kubo kama kwahamba wahlangana nobaba wakho. Ngathi ngisuka nje mina ngasuka ekhaya komalume ngabe sengiya kwaMakhanya ngafike ngayokwenza izinto khona. Ngaze ngathinta ngisho umsamo. Mhlawumbe ngaze ngafaka ngisho isiphandla kanti amacala waqedwanga kanti ubaba akakhipha ngalutho mhlawumbe. Kwabe uthando lwami nje lokuthi mina ngathanda isibongo sami, ngathi ngibona ubaba ngaba ne-excitement nobaba wangitshela ukuthi mfana wami wena wakaMakhanya wena uright wena nje wena igazi lakhe lakaMakhanya because bakhona abantu abakukhulumayo ukuthi if kuukuthi ubaba kukhona akakuphikile yonke into yakhona hamba uyenzele kubo kababa wakho. Uma ngikwenzile lokho kwabe sekuvuka inkinga. Into ekanjalo ilungiseka kanjani? Uqala kuphi? Wenze kanjani? Ngabe iyalungiseka noma ayilungiseki? Uma isuyilungisa kanjani? Because abanye mhlawumbe nje for example mebeyilungisa uthola ukuthi ubesebiza isibongo sakubo, uthola ukuthi mase eyilungisa uzofuna ukuthi alungise nesibongo back kwi-ID ashintshe back kulesi bekade sibize. Kwenziwa kanjani mhlawumbe esimene esikanjena baba Mshubo mesingayihlahlela because i-sensitive kakhulu le yokuthinta umsamo endaweni erongo bese izinto ziyonakala kakhulukazi ezinganeni zabafana. Ngicela ukunika wena nje baba intamo. Ngiyabonga Nzakwetha, ngiphinde ngibuye. Ngiyabonga kakhulu ngane wethu ukunginika ithuba odabeni lwengane esuke isidlebelekile yenza into ngendlela yobungane. Ngicela futhi ukwedlula kancane kule yokutholakala kaNkulunkulu eganile kancane nje ngoba uthinta indaba ye-divorce. Nganza kwethu uma ngabe umuntu esethatha isinqumo sokugana noma umuntu ethatha isinqumo sokuganwa, leyo nto idinga ukuthi kube ukuthi umuntu osekhulile kakhulu ngomqondo ofuna ukuthatha izifungo zokuthi noma kungenzeka noma yini into sengiyiphatha ngendlela yokukhula. Ngoba uma ngabe usuganwa umakoti kusuka seyena intombi yakho, sekungaseyena wakuyena umfazi wakho, sekungomndeni. Izinto eziningi ziyaphoqa ukuthi uzemukele ngisho ungayithathi. Kodwa uma ngabe kuwukuthi isintu siyakulahla sithi yemukele lento. Ngiyangizwa abantu abaningi ke ethi yena umakoti wakhe mangathiwa kuyenzeka kulelwe yena ayifuna ngamala mxoshe kwayena afuna mphinda abuye lapha ekhaya nje ngaphinda angene lapha ekhaya ngibona ukuthi lona akafanele ukuthi aganwe lo akakhulile. Uthi nenamuhla uhliphizi kusasa. Ngifuna nje ukuthi ngigcizelele lapho ukuthi lento ibalulekile ukuthi umuntu mayizoganwa sengathi angabuzwa kuthiwa isibanibani usukhule ngokwanele ukuthi ungagana, uyazi nikusho ukuthini ukugana. Embuzo bethi uyazi ukuthi ngoba uzoganwa nje ukuthi kuzokwenzeka umakoti wakho ngoba nithandana nalentokazi ingakazi kwenzele lutho olubi, ingakazi iqhome selokhu nathandana, kodwa inethi ingagana nje ingene umoya wokuqhoma ngenxa ukuthi kunomoya lapha ekhaya ozothetha amacala ngayo. Uyazi ukuthi kungenzeka into enjengaleyo. Manje ke mfana uma ngabe uthola ukuthi lentokazi ithe isekuganile yasiyaqhoma yazi yakhulelwa bekubuze bethi ungenze njani, sekumele ukuthi lapho ucabanga ukuthi umndeni obusungenelela la angeneleli wena ngoba wena vele ingqondo yakho isuke isiphatheke kabi ingasekho. Sekumele ukuthi ungene umndeni bese ubuza umndeni abantu abadala udaba amalunjena lwenziwa njani, endulo belenziwa njani udaba amalunjena. Sisase sesenzela ikusasa ngoba kukhona imizi efayo ibulawa ukuthi umakoti wangena umoya walapha ekhaya wenza iphutha, uthe selenzile iphutha waxoshwa lapha ekhaya.
uthola ukuthi umakoti ubanjwa nendoda embethe nendoda bebanjwe ukotsheni athoshwe la ekhaya ngalendlela ukuthi uxoshwe ukuthi ufuna ukubulawa vela ngeke sabuya umuzi usulimele ngoba phela yebo yena ufuna axoshwe kodwa axoshwe lokuthi alande uyise noyisemkhulu uzothethwa lecala abuye futhi abe umakoti wami ngiphinde futhi ngisembathe ndawonye angenzele ukudla siphinde futhi sife angizibele ekubeni kodwa ngazi ukuthi usokolala ngomfana walapha ngoba lento idinga abantu abakhulile yikho kubalekile ukuthi kuyanwane kakhulu uma ngabe ukuthi umuntu usezoganwa noma intokazi iyogana beyalwe kakhulu ayichazele lo ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe nomkhonyane nixabane nomkhonyane nithi semxabene nomkhonyane uthola ukuthi uyawuhamba uyawushiya umuntu beze besho mama ethi mhlawumbe mntanethu sobe sesingasekho sobe sesafa thina engasekho umuntu ozokwazi ukubonisa ngaleso sikhathi ethi kodwa bese betshela bethi kodwa usungalenzi iphutha lokufela enkalweni wolwa lento ukuthi uyilungise uzubuyele emzini wakho ulungisele ingane zakho uyibuyisele emzini besichazela ukuthi lento komele uyenze kanjani ukuze lento ihambisane nesintu ngoba isintu siphethe umthetho ukuthi into mayisiphumele endleleni ibuyiselwa kanjani Nilokho ngenza ukuthi bengifuna ukuthi ngikuphezelele kakhulu ngoba le ndaba lena isensitive kakhulu lena yokuthola ukuthi uthi uganiwe uthola ukuthi umakoti ebese enza into ethile noma umyeni enza into ethile kumakoti eganile ngoba akubu umakoti njalo wenza into kodwa khona uma ngabe umakoti wensizwa uthola ukuthi usehlelwa isimo sokuthi enze into ethile hayi ngoba nakho kusuke nguye akekho umuntu othanda ukwenza into embi emhlabeni umoya lona usuke umngenile yabona othi ngiyeke lena kodwa khona umoya lona usuke umngenile umakoti umenza lento usuke unezizathu ezithile zegceke ezenza umakoti enze lento embi kangaka ngoba akekho umuntu othanda ukwenza into ezomhlupha kusasa ayikho into ebuhlungu njengokuthi umakoti uthi uyizele ingane kube khona ingane othi mayibuka njalo wazi kahle mhlophe ukuthi yazi ingane ngagara le ngane ngithola le ngane kungona ngithola le ngane le ngane uyibona ingaphumeleli intoza ithi mayithi yaphakama ithi mayithi yafika nje empumelelweni iwe njalo le ngane yawo ufike ukuthi ayi le ngane njalo yimi lona wenza ukuthi le ngane ibe nje akuyonto encane uziyofa uphethwe yilento ufuna uqonda ukuthi ashakahle akusuwena owenze lento kunomoya walayithaya owakungena owayiwona ufuna ukuthetha icala lawo ngawe bengifuna ukuthi nje ngedlule lapho nganza kwethu ngigcizelele kakhulu kuleyo cha odabeni lolu lengane uma ngabe ingane yakithi kwenzekile yathi iumlanjwana yasihlangana noyise ithi mayisihlangene noyise bese ifuna isibongo sikayise leyo nto leyo iyabulalana leyo nto leyo nto ayifuneki leyo nto kulento yesintu akufuneki ubunuku kulento ngoba isintu sisodwa kufuna sengathi ingane mangabe izokwenza into noma ngabe kuthiwa yini sengathi ngabuza kubantu asebekhulile ukuthi uma ngenza kanjena lento sithini isintu ngalento ukuze umuntu angashayisi okay useshayisile-ke ingane yaluthi umakhanya uSpiritu ngoba ibenkulu ukuthi isishayisile ingane yazothatha isibongo sikayise yaze yenza yafaka nesiphahla ngalo kwayise kwasekubheda izinto manje kulungiswa kanjani-ke isimo esingaleso sekumele ingane manje-ke ikhulume noyise baba uyazi lapho impilo yami ibihle ngingakahlangani nawe angisho ukuthi ngiyakusola ngoba okunye ne-word order akubalulekile angisho ukuthi ngiyakusola kodwa ngibona sengathi mina saqhamazela ekwenzeni izinto manje bengicela wena wasekuthini ungivumele ngilungise lento ngibuyele emuva ekhaya komalume ngibuyele emuva kugogo nomkhulu sesiyobona ukuhamba kwesikhathi ukuthi lento singayilungisa kanjani ukuthi mhlawumbe mawufika wena baba ukuthi ngigcineni ngibuyele ngingowakho kodwa ngicela ungidedele ngibuyele emuva bese indoda ehlakaniphile
iyavuma ifolomkha ubona kanjalo kulungile ndoda yamadoda ngiyakhulula uma ngabe indoda lisimkhulula ke lo osekhulula lengane sekumele aye koyise loyise mkhulu ayoyilahla nina basekutheni ngona lapha kahle kahle mina ngathandana nentokazi yakwabani yakhulelwa lentokazi yakwabani sathola ingane ekugcineni lengane angenzanga lutho kodwa ekugcineni lengane ngibese ngifaka isiphandla sona ekhaya manje ngicela ukukuxolisa lo ume nembuzi acela ukugeza ukuthi lengane ngicela ukuyigeza lesa siphandla ukuthi nisuse lesi siphandla kule ngane salapha ekhaya bese-ke ebeseshithi ngiyayidedela le ngane ngicela ukuthi ibuyele konina lungu kugogo nomkhulu usezosuka-ke nale ngane yena aye naye kulapha ngoba isakwazi ingane ukuhamba yodwa ngoba leli cala ayilenzanga iyodwa ngikhuluma kodwa ngomuntu mina ofuna ukuthi ingane ikhule omunye umuntu uyethi isiyoyibonela then mangabe kuwukuthi-ke lo uyise uthi ayiyibonele izohamba iyodwa iyoyilahla kuyise mkhulu kodwa icala liyohlala limile phezu kwayo le ndoda eyafaka isiphandla kubantu bakubo ngale kwethule eyafaka ingane isiphandla kanti ingane ayiweliwe manje ukuze le mizi ngoba bafowethu ngani kwethu ngiyabona imizi ngoba ingakheki imizi ayakheki into eyenza ukuthi imizi ingakheki amacala ayingcolisile imizi ayihlambulukile kuney'nkulumo ey'nkulu ey'landela imizi bengithi nje ukuphuma kancane kwisihloko sika-host wethu nani ingane zakwethu lapha eklasini bengithi mina ukube kuthiwa kuyenzeka uma le enkulumo engizoyikhuluma ibalulekile ukube kuthiwa kuyenzeka besizokwenza nje ukuze izinto zethu zikhanye ngoba into enkulu esiyidingayo empilweni ukuthi izinto zikhanye lena angicabangi ukuthi khona umuntu osebenza abantu ongakuchazela yona bengithi mina ngoba imizi yonakele ishawe amacala imizi ingcolile nabantu abedlulile emhlabeni kule mihla yethu bangcolile balela amathuneni abanye amathuna abehlulile abakwazanga ukuvuka yikho lokhu ubona izinto singayi phambili ngoba umama wedlula nje emhlabeni akavukanga ethuneni gogo wedlula emhlabeni akavukanga ethuneni abafowethu nodadewethu baba abedlukanga ethuneni yini ngoba abanye bahamba sebeke baya ey'bhedlela bafaka ama-drip abanye bahamba bephuze bedla amaphilisi e-chronic ushukela i-BP abanye bephethwe isifo lese-HIV and AIDS bedla u-chronic bese abanye bedlule begula benjalo asibelaphi labantu asibenzi lutho simane sibathathe siyobangcwaba nje manje yonke lento ibenza laba bantu bengakwazi ukuphila uma evukile avuke nakho konke ukungcola kulethe kithi uthole sesingenwa izifo ey'fuzelezo leso sifo kade simphethe uze sekushiwo kuthiwa lapha ekhaya i-BP isifo sakhona ushukela isifo sakhona ikhensa isifo sakhona kanti labantu bedlula emhlabeni bengelashwa manje imizi ingcolile ukube kuthiwa bekwenzeka ngiphume kancane esihlokweni sikawusi ngoba silapha sizofundisana yonke inhlobo yokuphila ukuze sikwazi ukuthi siwine ngoba inhloso iyodwa ukuwina uyabona ukube bekuya ngami bekuzomele umuntu nomuntu emzini okwakubo akathole iy'nkukhu ey'mbili kube inkukhu emnyama bese kuba inkukhu lena emhlophe le nkukhu lena emnyama
ukuthi uzoya kuyo nabantu abadala lapho khona abashisa khona impepho. Uma ngabe kuwukuthi bangabantu amathuna asebhekeni ekhaya kukahle kakhulu. Bena lenkukhu kubantu abadala lena emnyama le. Befike kuqala ngaphambi ukuthi eyoshisa impepho amisa isibani esimhlophe sikhanye nje. Ebese eyasuka ayothinta abantu abadala emalibeni abo. Bonke mangabe amalibe u10 adlule umtshelazi ithuna la ukuthi bani olele la ayekulona athi cha ngicela ukunimema mkhulu ngicela ukunimema lapha endlini yempepho kunodaba engicela solikhuluma adlulele komunye bese eyalabo lapha endlini yempepho. Enye into ebalulekile futhi ukuthembana. Abantu abaningi baze besaba ukuya emalibeni ngenxa yokuthi ucatshanga ukuthi logama lokho engishoya khona okugama. Bese ke mase fikile lapha nethandlela useyasondela seyakhuleka umkhuleko unamandla. Siyaqala ukuyakhuleka umenyeza uNkulunkulu lo omenyezwayo. Mina ngiyangimemeza uShembe unyazi lezulu. Usiyamemeza uNkulunkulu lo omkhuzama umemeza uKristu inkosi umemeze yena ucela ukuthi abe khona akulekelele ekuhlambululeni nabantu abadala. Then siyasuka ke uyalapha usubikela abantu abadala ngalenkukhu. Nina basekutheni ngalenkukhu lena emnyama ngizekini ngiyacela ningivumele ukuthi nginelapho konke ukufa okwanibulala. Ngicela ukuthi namuhla nginigeze kungabikho noyedwa umuntu oyoba nokufa okwambulala. Owayephathwa iBP, owayephathwa ushukela, owayephathwa iHIV, AIDS, owayephathwa icancer, owayedliswa idliso, owayenebhandi, owayeneqalekiso, ifungo konke ukuthi namuhla ngiyageza namuhla. Mesibachazela kule nkukhu ngizokhipha igazi ngifake lapha emanzini ebhakedeni lokuqala. Kule nkukhu ngizokhipha lapha kwingisho ngizokhipha lomswani wenkukhu ngifake lapha emanzini ebhakedeni lesibili. Kule nkukhu ngizocela ukuthi ningisize abantu abadala inyongo ningayiphuzi le nkukhu. Ngifuna mangabe ngiyithatha le nkukhu inyongo ngiyifice ngoba ngifuna ukuyonigeza ngifuna ukuyonika iphunga elilodwa la ekhaya ngale nkukhu. Ngicela inyongo uyithola. Then ke bese uyayibulala ke le nkukhu mawuyibulala uyinqumele phezu kwamanzi. Igazi liphumele lapha emanzini ukuze lingaze libe amashumi. Liphumele lapha emanzini. Then bese uyayithatha bese uphuthuma lapha kwingisho. Ukhipha ingisho uyihlakaza phakathi uthululela lokhu ukuhlala lapha kwingisho ebhakedeni lesibili. Bese uphuthuma inyongo uyithatha inyongo uyifake ebhakedeni lesithathu bese uyibeke eceleni lenkukhu emnyama. Ngiyaxolisa ngaphambi ukuthi inyongo uyifake ebhakedeni bese uyithatha le nyongo uyicosisele lapha ekhandleleni ngoba leli khandlela linale le enqamula phakathi okuyiyona evutayo ukuze mangabe kuwukuthi into ijule ngawo ukuthi yayisemzimbeni womuntu ngaphakathi nayo ize yokheleke lento ikwazi ukuthi yelapheke lento yomuntu. Ngoba ezinye zezinto ezenza ukuthi uthola ingane isidunyelwa ikhanda lokuya kuba kwayo kanti vele umoya wayo uyabaleka lapha ekhaya ngoba umuzi zawukhezekile la ingane bese igcina isiyenza iphutha. Manje akusiza ukuthi uzofuna ukulungisela ingane kanti ulungisela ingane nje kanti ingane kunento exoshile lapha ekhaya. Bese ke mawusuhlukanisile kanjalo usuwabuya ke manje uthatha le nkukhu yesibili emhlophe. Usiyabika nina basekutheni le nkukhu emhlophe lena ke yona ke kuzobe inkukhu yokugeza umuzi. Ufuna ukugeza umuzi wenu ukuze umuzi wenu ube muhle. Kule nkukhu ngizothatha igazi ngifake lamanzi ulamanzi ibhakede elinye lena. Awaxube lamabhakede awu3 aqondene nenkukhu emnyama, amabhakede awu3 aqondene nenkukhu emhlophe. Igazi ngizolifaka kule manzi. Uma ngabe kuwukuthi ngisho njalo ngizofaka kule sitsha bese phinda futhi uthi ke ngizobe sengikhipha ke obulapha kuyingisho ngifake esinye isitsha bese ngikhipha inyongo ngifake lezi esinye isitsha sesithathu. Ucela inyongo ukuthi abantu abadala bengayisebenzisi ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu uyafika enkukhwini inyongo ayisekho ungasazi manje yenza kanjani lento. Kanti kade babeyilangazelela ukuthi lento yenzeke
unethi ungalichitha lodaba bethi awusawina omunye bhuti kwezi sethatha inyongo ingaphakathi enkukhwini wena usayithola inyongo manje bese kuba sengathi ayizokwenzeka kahle oyenzayo uyobeka usuthatha-ke kuleli bhakede leli lenkukhu emnyama kuqala usuyayithatha uyasho ukuthi ngisacela ukuhlambula amathuna bese leli bhakede amabhakede namabhakede amathathu uhlukanise kube khona amanzi okugeza kube khona okugeza nina kube khona isitsha lapho okuzofaka khona okugeza nina kube khona isitsha la uzofaka khona okuhlambulula nina isitsha lapho kuzoba khona wenyongo lapho selithola khona inkukhu ngoba amathuna awadingi amanzi u5 liter usothi nje u1 liter okuchela amathuna okugeza amathuna ngegazi u1 liter omunye futhi nawo futhi okugeza amathuna okuhlambulula amathuna then 1 liter omunye okufaka iphunga elihle emathuneni then-ke usuthatha igazi uyochela ngegazi kuqala wonke amathuna uyachela uyakhuluma ukuthi ngicela ukunelapha ngicela ngicela livuke niphile akukhanye uphinde futhi-ke uyageza inkulumo yonke kuleli gazi uyagezwa uyabageza awubahlambululi uyabageza ngegazi ngoba igazi yile ligeza yonke into engcolile bese uyabuya masuqedile ngegazi usuthatha-ke manje-ke lokhu umswani lo wendishi usuyobahlambulula-ke manje ngiyanihlambulula manje lapha ngiyanihlambulula okade ngimgeza nje lethi ifana nani ifana nokuthi umuntu mayezowasha ngale kaNkulunkulu umuntu ezowasha impahla engcolile uyayebe nendishi lazofaka khona amanzi afake insipho endaweni yensipho igazi ebese banendishi lakho lesibili lapho azofaka khona amanzi ukuyakaza kuzoba yilo mswani wenkukhu ngoba imbuzi yasinda bese kuba kodwa futhi mawunazo imbuzi kuhle kakhulu ngembuzi bese futhi kuba ukuthi lapha bese kuba khona indishi enye ye-stay soft i-stay soft isimelo inyongo iphunga elihle bese-ke uyaqala-ke emathuneni onke uyawageza ngegazi bese uyawahlambulula ngomswani wendishi okwesithathu uyabuya-ke manje usuyalophunga usuwafaka iphunga lalapha ekhaya ngenyongo usuyabuya uthatha le nkukhu emhlophe-ke manje anikalayo ukogeza uthatha le nkukhu emhlophe usuyithathile la wathela igazi wathela umswani lo wasuthela inyongo usuyathatha leli lokugeza umuzi aligezi nalo lizohlambulula umuzi siyathatha-ke ngegazi uqala endlini yempepho lapho ushisa khona impepho ukuqheleka u7 1 2 3 4 5 6 7 uqhela amasayidi onke kawu7 bese-ke uyaphuma uyachela konke umuzi usuchela wonke umuzi namathuna khona lapho uyachela uyadlula nasesibayeni uyahlambulula umuzi wabo wonke umuzi wabo uyawugeza ngegazi uyaphinda futhi uyawuhlambulula ngomswani uyaphinda futhi ufake iphunga lenyongo okade umfaka kubantu abadala lapha kodwa usufaka ngenkukhu emhlophe uma uqeda lapho amanje uphuma niyogeza uma ngabe kukhona ubaba abafana amantombazana umama nezingane zonke nje egcekeni mama kuba ukuthi baningi egcekeni senzohlukanisela ubaba hamba nabafana amabhakede amathathu indishi noma ingaba yodwa kodwa into ezokwenzeka yini uzoqala nithi phohlo kancane igazi ubaba gumule uhamba lezinye impahla uzothi mangabe uzohamba egqoke lezi impahla ebese ephathe ezinye impahla zokushintsha hayi ezintsha impahla zakhe nje eyikhini usefika lapha ngaphandle ubaba phohlo endishini ubaba uyageza kusukela ekhanda kuze kufika phansi uyaqitha uyaphinda futhi kusondela indodana endala uphohlo nayo futhi igazi iyageza bonke bayageza nomama ngale nezingane nabo bayageza na umama nezingane lapho esithebeni kwabo wonke umuntu niyageza nonke ngegazi mase niqedile ngegazi seniyaphinda futhi nichele impahla zenu lezi kade niyigqokile ukuhlanjulula umuzi
senithi fa lezi kade nigqokile enkade nikhumula fa lefafaza nje kancane ukuyihlambulula selaphinda futhi-ke nithatha umswani lo niphinda futhi phosha ubaba uyageza kanjalo izinto zonke ziyageza ngiyaphinda futhi ingubo lezi zithi fa phinde futhi inyongo uthelela ubaba uyaphuma ubaba laphana ufaka inyongo okokugcina uyaphinda futhi ney'ngane zonke zifaka inyongo uyaphinda futhi kuyaqhelwa fa impahla sekuphelile njalo-ke senigqoka lezi mpahla eniphume ngazo ngaphakathi ekhaya ey'clean lezi senihamba nazo ekhaya seziwashwa kusasa siwashwa nje ukuthi kuwashwa ingubo ngesikhathi sokuwasha ingubo lapho sekuphelele umuzi ugeziwe yilapho ngane zakwethu kuyoqala khona-ke umuntu noma yimuphi eqale ebona impilo ukuthi kahle kahle abantu abadala bakhona abantu abadala bakhala ngokuthi abantu abadala kuyinto kuyoqala lapho ngoba ubona abantu nje bengena ey'nganeni amantombazane ethola iy'ngane isizathu sisodwa ukuthi abantu abahlanjululiwe abageziwe abantu uhamba umuntu emhlabeni umuntu ozethiwa uyazanye ukugezwa umuntu ofe ngesikhathi kodwa lolo ofe ekade faka ama-drip esibhedlela akakenziwa lutho manje labo bantu bayahlupha babuye bezongena ey'nganeni bese iy'ngane ey'dunyelwa amakhanda uthola ingane isifuna ukuya esibongweni sikayise manje-ke le ngane iyothi uma isibuya lapha kuyiseke semngene odabeni lwengane ihamba nalo baba osezoyilahla ukuthi engane sengisengathwala isibhayi sekufanele kuba khona imbuzi ezoba khona kule ngane imbuzi yani eyokuthi le ngane izocela intethelelo yokuthi ifike yabhunguka lapha ekhaya ibhungukile yayibhungula yaze hamba yofaka isiphandla sakubuka yise kungafanele ukufaka isiphandla sakubuka yise bese le ngane mayingabe isibuyile sizongena ekhaya bese iyemukelwa le ngane lapha ekhaya angithi kuba khona imbuzi yokubhungula ukuthi le ngane yakhe ibhungukile then uma ngabe le ngane isibuyize ekhaya yilapho khona kuzobe sekuqalwa khona-ke manje ukuthi into eyenze le ngane yabhunguka ukuthi le ngane akazange umuzi mhlawumbe ugezwe ngayo ngoba ubona ingane idunyelwa yikandi yale umuzi ngayo akazange ugezwe le ngane akazange yethulwe kubantu abadala le ngane akazange ifakwe isiphandla salapha ekhaya bese kudlula kulowo mkhakha-ke lo sasikhuluma ngawo ukuthi ilapho khona ezoqala khona unina-ke eqale manje-ke exolisa ukuthi watholela ingane ekhaya bese kuba ukuthi kunina-ke ugeza umuzi imbuzi yokuqala kodwa yokugeza umuzi ngoba awukwazi ukuxolisa kubantu abadala bengcolile imbuzi ehamba phambili nje intombazane izogeza umuzi emva kwalokho-ke bese iyakuxolisa-ke ukushuthi ukuhlawula leli cala yale then bese kuba khona imbuzi-ke lapho khona kuzocelwa khona ugogo nomkhulu ukuthi engane abayimukele bese kuba khona-ke lapho khona ugogo nomkhulu-ke ezobe khona ingane eseyimukela le ngane bese-ke ugogo nomkhulu le ngane-ke bese beyifaka kwi-system yabo bese beyicelele emndenini ukuthi ucela umndeni ukuthi uyemukele nesikhathi isiphandwa le ngane kusuke sekuphelile ngoba isixolisile ingane uxolisele ukubhunguka ilapho nje le ndaba yomlandwane ukuze izinto iy'ngane zingayishayi kodwa ingane ingenwa umoya ukubayise nje ubuyelise ingoba umoya wayo awuhlukanisile ukuthi uwela ngaphi kodwa ukuze zonke lezi zinto zenzeke ngendlela eqondile kubalulekile ingane zakwethu ukuthi imizi lena ayigezwe abantu abadala abagezwe ngisho kuthiwa ngingcwaba kude uma ngabe kuwukuthi lawo mathuna aseduze unabe niphele wona kuyokokheleka nakulaya amanye alo ngoba bona basuke sebeyazi lento ukuthi izokwenzeka ngalo suku ngicela ukuma lapho ngane zakwethu ngizwe imibuzo ngane zakwethu kwaba nemibuzo bafuthu sikwazi ukuthi sibe ndawonye sibe sonke bafuthu kubalulekile ngane zakwethu ukuthi masixoxa sonke siliveze ufo ngoba nami ngeke ngibe perfect kodwa ngiyazama ukuveza just khanyisa bese iy'ngane zakithi nazo uma ngabe kukhona ezikushoyo uphawula ngisho ngakuthi wena uthe uma uyibuka wayibona lento ngathi lento ngisho ngathi ayikho kodwa uma sisixoxa iba khona ibe yinto futhi ubone ukuthi ingasisa phambili ingaba kwethu ni Sabonga kakhulu baba Mshubu hayi kezwakala kakhulu athi cela ukuthi sidedele lithuba ukuthi sivulele imibuzo ngiyabona khona isandla siphakamile la
Yes, Mam Staff Mthembu, Mam Mthembu. The floor is yours, ma. Ngizocela nje ma ungipressele i-microphone nje i-icon yosibili uzobe usuyazwakala-ke. Mam Staff Mthembu, ngicela ungipressela nje i-icon yosibili lapha enzansi. Khona i-icon epinki, kuzoba khona i-icon losibili le ngathi into yokusenda i-voice note. Ngicela ungipressela nje yona. Izobe siyavuleka i-microphone bese uyazwakala ma. Nazo-ke. Singazwakala manje? Yes, usuyazwakala manje ma. Okay. Ngiyamuzwa ubaba uThelezi njengoba ukhuluma. Ngiyakuzwa konke futhi lokho akushoyo. Kodwa nginombuzo lana othi ngicela ukubuza uma uthola ukuthi uzalwe ngabazali abangashadile bobabili kodwa wakhula wazi ukuthi abazali bashadile. Othi found out ukuthi uma usukhula uzwe lapha ey'ngxabanweni zabo uma bexabana ukuthi hhayi abakaze baze bashada baze balobulane bagibhidile. Uzukhule uzube mdala uhlala nabo. Ebese kufika isikhathi sokuthi usuyalotsholwa. Uthi uma ulotsholwa uvele uzolotsholelwa kubo bobabili ngoba ukhule uhlala nabo bobabili awazi ukuthi before kubo kwaqhubekalani kodwa uqhamuke usuzwa nje ukuthi hawu kanti umama nobaba bashadile. Kodwa uthi uma usulotsholwa uhambe futhi uyolotsholelwa khona ekhaya kini lapho bahlala khona bobabili umama nobaba emkipitweni wabo bobabili emzini wabo bobabili abawufuna bobabili kodwa bagcina behleli bengashadile. Amalobolo akho kodwa ahambe afike amukele ubaba wakho nomama wakho naye ukhona khona lapho ekhaya. Ugcine bese ubuye uhlale nomyeni wakho uthi usulotsholiwe ubuhlale nomyeni wakho. Ebese umyeni wakho eyadlula emhlabeni usahleli khona la emzini womyeni wakho kodwa bungakacaci ukuthi ungene ngokwesiko kodwa ubusulotsholiwe wambeswa wenzelwa yonke into kwashoda ukuthi imshado wathi mase kuzosondela usuku lomshado wabe seyadlula emhlabeni. Uma ususele-ke lapha emzini wakhe ungashadile nasekhaya kini futhi ubaba nomama abashadile kwenzeka kanjani ukuze ulungise isimeni esifana nalesi? Okay. Sabonga kakhulu ma. Now okay, ngizocela nje ma. Yes. Uphume kanjani? Okay. Le icon yosibili phinda upressa yona futhi izobe siyacisha ke i-microphone le icon ye-mic. Nazo-ke. Sabonga kakhulu mangumbuzo. Umbuzo ujulile. No, ngizocela ukuthi ngithathe lo mbuzo ngiwudlulisele kubaba ubaba uButhelezi uma uyabuza la ukuthi kwenziwa njani if abazali bengacacanga kwaze kwafika esigabeni sokuthi yonke into yakho njengokuthi ulotsholelwe ekhaya kubo kababa kanti umama benobaba babengacacile. Baba Buthelezi, the floor is yours baba. Bani yakuthi staff ngiyayizwa le nkulumo Nkosi yami. Le nkulumo oyithintayo noma lokhu kwenza kushaya abantu abaningi. Kakhulu kubalimazile abantu abaningi. Ke kuwe sekuze kwahamba ibanga elide ngoba uswaze walotsholwa wahamba wahlala nomyeni maqedana ubaba wakwakho wahamba isihamba ibanga elide lento ubudedengu babazali kodwa angithandi sibaxheke kakhulu. Ngithanda mina siyibuka ukuthi into uma ngabe yenzeka inesizathu esithile ukuthi yenzeke lapho eyenzeka khona yenzeka ngo-wrong.
kodwa ukuzilunge lento kumele nihlale phansi nibonisane ngalento ukuthi uqale ubonisane nabazali bakho ubaba nomama nina anisinile uma ningasinile wena uma ngabe uficwa imihla yokuhamba emhlabeni umuntu okufanele ungabe kuthiwa uyobuyela ekhaya komama lakho kusho ukuthi useyisabelo sika mama wakho nobaba wakho okwenza mina ngibe isabelo sika mama wakho nobaba wakho ukusho ukuthi umama kamama wakho nobaba kamama wakho abasiyena kuwe ugogo nomkhulu okusho ukuthi kahle kahle wena umlanjwana uma ngabe kuwukuthi nakhona ugogo nomkhulu baganana uma baganana sitheni ke baganana siqale nje sicinge lapho ukuthi baganana umama nobaba yilaba osofanele ukhulume nabo mawusukhulumile nabo inzima lento ngoba abantu basebedle izinto kuba likhulu ukuthi oya kubo ngoba kuzomela ukuthi uye emuva kubafowabo bakamama ukuboniswana ngalolu daba abazofike bethi bekubize ngomshana nabo bethi mshana senze njani ngoba thina udadewethu nalendoda yakwaSibanibani basha inkomo basha yonke into yonke yenzelwa khona kodwa bese kufuneka ke lento okuthiwa ubuntu ngoba ubuntu iyona nto elungisa izinto ukuthi yebo laba bonile basha izinto kodwa nathi saba kudedenge ukuthi singakhuluma iqiniso ngoba nabo bakumele bekhuluma iqiniso ukuthi cha nenzani sizokuthi senilobolisile ngengane ulobola kanjani lapha ekubeni wena ingane lenkwazi ukuthi awuganiwe udadewethu yini lento manyala mali lento wenza enganeni befuthume lapha kwamkhonyana ukuthi hayi lento eniyenzayo njani izohlupha kusasa nini ngoba lo akaganene nalo akukho lapho esakaza amkhipha khona isigcawu sabo lapho beganana la manje nabo babethulile lento nabo iyabashaya abaroma lento yenziwa yini ukungeswani komndeni iyahlupha lento ngane zakwethu ukungeswani komndeni yenza ukuthi izinto ziphume endleleni kanti manje uma ngabe umndeni uzwana uyakwazi ukuthi omunye hayi wethatewethu uyashayisa manje uzolimaza lengane ulobolisa kanjani ngale ngane ngoba lengane akumele ungabe lobolisa nayo lengane ufuna ungabe ilotsholelwa lapha uthola ukuthi abantu babalwele inkomo kodwa bazona lezi inkomo azikho mangabe ngoba zonke lezi inkomo ziyasebenza futhi mangabe sebayiganela umuntu manje uqale ukuthi obashasha khona ukuthi abantu bafunisa kodwa inkinga bafuna ukubulala impilo yale ngane ngoba impilo yengane ibulawa abazali bethi bona benza izinto ngothando kanti banothando lwasesihogweni akunothando lwasezulwini manje bese kumele ukuthi wena ngane yakwethu ukhulume nobaba nomama with a nice man ngiyathanda ngoba ngathi ngiyakuva umoya wakho umoya ophansi ngoba omunye umuntu mangabe sekwenzela into nje noma benolanga kodwa ke bese with a nice man mama nobaba nina niganena nina cha mina ngiwela komalume bese bevuma uma sebevumile bese ufuna indlela yokuthinta abasemuva lapha komalume ngaphambi ukuthi uthinta abalapho ozogana khona uthinta abalapho komalume hayibo kanti nenze njani navuma kanjani ukuthi ngoba phela mhlawumbe nabo abathinta noma abathintanga angazi ukuthi ngilotsholo lapha zonke sonke lapha ekubeni nazi ukuthi baba nomama bagana nabo nangaphuzi ngani ngoba ngicabanga lento yokuganana nokwempesa na yonke into iwuthinta wonke umndeni nangaphuzi ngani bese besho ukuthi hayi ubaba wakho wayehlaza mhlawumbe wayinolanga yena wayethanda wathi ingane yakho ngoba phela abantu besimame-ke kukhona le mandate ingane zakwethu abanayo engiyafisa ukuthi beyiyeke ethi ngangiyimithele ngangingedwa kule yawuthi angisazi bayibiza ngani le yawuthi lapho khona ngangikhala ngedwa le ngane ngiyizala mina ebese khohlwa ukuthi le ngane inekusasa okumele ilakhe and leli kusasa lifuna i-foundation leli kusasa lele ngane lifuna a solid foundation lokukhala kwakhe ngesikhathi ethola le ngane akuna foundation
uzowenza lengane iwelo impilo iphele impilo yayo uzothola ukuthi umkhwenyane nje uhambe nje bekuyimpi yabantu bakini abebefika njalo bezoba nabantu bamkhwenyane manje laba abamkhwenyane base sithathe lengane ukuze sizosichazela kahle athi yayithatha kanjani lezi yahamba inkomo lengane bese uthola ingane yomnumzane iyahamba emhlabeni isencane ngenxa ukuthi ithatha umuntu ongena direction ekubeni i-direction ikhona i-direction ngenxa ukuthi abantu banobuxoki umuntu ufuna ukudla into okungeyona yakhe ubuxoki lokho kuningi nje ukuthi ngikhuluma indaba eziningi kakhulu lapha zey'ngane zakithi angitshele ithi yazi lapha siyathola ukuthi indlela okwalotsholwa ngayo kwalotsholwa kanje kanti ngiyalima ngithi mina izothiwani letho mayisila sekufuneka umuntu-ke manje lapho mawami ozoba nobuntu ozoyithatha manje le nkulumo ayemukele laba abalapha komalume ngangcono ukuthi ugogo nomkhulu besekhona bayemukele le nkulumo bese bekuphatha wena ngane yakwethu ukuthi sibanibani washayiseka bese bebiza udade wabo umama wakho sibanibani yabona ukuthi ingane wayilimaza ebese ethi abantu besimame kodwa bayahlupha ngoba manje bamanethe ngayizalela mina lengane mawuthi yakhuluma athi uthi hayi kuzokuhlupha lethi mawufika koyisholo shomkhulu athi yopha ngiveza umuntu angijwayele indoda ukizwe isho ithi yopha omama basho njalo ayinhle lenkulumo bomama ukuthi ethu umuntu ngiyofa ngiveza umuntu imbi leyo ndlela yokwenza ayifuneki ingozi manje yilokho ngane yakwethu engathi funa uconnecte nabo komalume bese kulungisa lo daba kubiza umama abuye umama mayisefikile umama lukhulunywe lolu daba bese kuthinta abasemzini wakho cha lapho nalobola khona nalobola endaweni errong bese inkulumo noma ngabe siyamiselwa nje ukuthi ngoba ngiyazi inkomo ayisekho mhlambe weziseza zasebenza ngesikhathi kwembeso kwenziwa yonke into bese kuthiwa no ayisheshise inkulumo igcinzelwe ekhaya komama lakho then iyoqala phansi inkulumo umama aqale athethe icala lokuthi wakuthola engaganile idlule njalo lapho inkulumo sekuyaqala sekukhuluma indaba yokuthi sefanele ugane ngoba uyabona nje into esele ukuthi ugane ngoba zonke izinto zenziwa kodwa khona yokhela komalume umama be-involve ubaba lo wenza into yobugebengu athethelele naye bese-ke kukhulunywa nabasemzini wakho ebese iyoqala phansi inkulumo lapho kodwa le nkulumo uziqale kahle lapho phansi umama afuna athethe icala lokuthi wakhulelwa noma wamitha ngoba umuntu okhulelwayo umuntu oganile umuntu ongaganile uyamitha ngoba wenze into engabona ubuntu wakumitha engaganile then-ke yilapho khona sezoqala ukuthi akhiphe imbuzi yokugeza umuzi imbuzi yokuhlawula icala ugogo nomkhulu bese bekwemukela bese mase bekumukela bese bekufaka emndenini wasekhaya komama lakho ngokuphelele bese kufika abasemzini wakho bethi cha thina sayalobona bese kusho ukuthi hayi inkomo yebo sayithola unoma zadle ngendaweni ethile kodwa sicela ukunikhiphela unkosikazi wenu bese uyagana ilula kakhulu ungakwethu ngicela ukuma la Sabonga kakhulu bamshumo ngicela ukucheck la qala mama staff ngicela ukucheck nazo izandla hayi ngiyabonga ngizocela ke nje mawungehlisela nje isandla ophinde upress kusona isandla ngiyabona ukuthi khona nesinye isandla siphakamile yes Mr Thobani Mngoma the floor is yours baba ngibona isandla sakho baba Konkonkonko siyabengelela la ekhaya into engiyithandayo ukuthi abaningi abangazi so ngizokhuluma ngibe open ngicela ukubuza laba bomshubo izokubuza yami and izoba yinde angazi noma uzokhona nowinotha down noma ngibuze wodwa ngiyime ngizwe impendulo yakho kodwa-ke angiqale la yinde nansi ingane entombazane iwumlanjwana ngoba sikhuluma ngawo yazalwa yaphikwa le yayiswa khona
izalwa intombazane indlela ndawo okay ilotsholiwe njengamanje ngiqale lapho mhlawumbe ilotsholiwe ugogo wayo ukhulu wayo washona uma wayo washona ilotsholiwe ugogo wayo ubaba wayo wayiphika ngabe mhlawumbe kukhona la ngathini la kunegap khona since sikubukade uchaza lokade ukuchaza into edala ngibuze lo mbuzo lo qhamuke Roma ukuthi kwenzeke okwenzekayo kuyena sengithangizwe nami la ukuthi umuntu me egane ugogo wakhe ukhulu wakhe washona uma wakhe washona and kubo la weyise khona waphikwa angicela ukumalakise lo mpendulo then ngizobe sengiyabuya nowesibili. Okay sabonga kakhulu Mr Mngoma. Baba Mshubo the floor is yours baba. The floor is yours baba uma uhlapha umbuzo ucace kahle on your side. Uhost mfowethu ngizocela ukuthi ungiweze la khona bengifuna ungiweze khona kancane. Ingane yakithi lapha uMngoma ibe kudaba lukakhulu nokho bengicela ungiweza kahle ngithi wona bengicela nje ukuthi ungiweze kahle ukhulu umchazele ukhulu lokho kuvale ukuthi yazi ngoba ngapha thina suke siyibize ngeyindlela yabona angifuni ukuphendula into. Okay no problem shuthi ukhulu shuthi ingane entombazane kufike kube khona uma wayo right bese kuthi uma kama wayo ukhulu bese kuthi uma kakhulu ugogo kuba kanjalo ngokwazi kwami ngala kuba kanjalo. Okay uyayisengizwa okushuthi ingane le ilotsholwe gogo hayi kukhulu. Yes kugogo. Hayi ikahle kakhulu umfongo ikahle kakhulu ichannel right into nje engaba ukuthi ke ikhona into ingane yakithi lapha uhosti akayibeka uma ngabe kuqalwa leli class namuhla ukuthi kukhona izinto ebese zayeka ukwenziwa futhi ziyekiwe ngempela ukwenziwa lezi zokuthi uma ngabe kutholakala ingane itholakale lengane enganeni ukuhlawulwa kwamacala ngendlela yesintu ngoba uma kutholakala ingane itholwa ingane leyo ngane ifika yembedwe yicala ngani ngoba akekho umzali othi bangabe indodakazi yakhe ikhulelwe akikile ingaganile manje wonke umzali bangabe ngisho ukuthi siphinde sibili noma ngabe siphinde sithathu kuba khona inkulumo ethi ayi awubheke usibanibani usemithi futhi kodwa usibanibani ngathi kwaba yini ungayithandi uhambe emithiswa nje konke lokho bese kwenzathi ingane ingakazalwa okusho ukuthi lengane ufuna mesifikile kube khona ukuhlanjululwa okuba khona ekuphekwa lengane ukuthi sicela ugeza umuzi ukuze kusukela amagama nenhlamba nekunqaba phezu kwalengane lengane sicela ukuthi ke sihlawule icala sicela ugogo ke lo sicela ukhulu nomkhulu beyimukele lengane kube yabo then bese beyifaka emndenini lengane ifakwe isiphandla sakwa right esomlanjwana ukuthi lengane ashaya umlanjwana so lona nje ngane kwethu uzaleke kahle impela ngoba yena waphikwa uyise okusho ukuthi abantu laba abanikazi bomuzi babevele befuna ukuthi kube uwabo ugogo lo wayefuna vele kube ingane yakhe okusho ukuthi yonke into mayelotsholwa lapha kugogo ukahle kakhulu. Sabonga kakhulu baba Mshubo. Mr Mngoma ngicela ukuchecka ukuthi ngabe uphendulekile if ukuthi yes mhlawumbe usungathatha iplatform ubuze umbuzo wosibili ozwele ngicela ukunika nje inkundla baba. Sibonke. Baba Mshubo ngicela ukunotha lokuthi kwakhulwayo kwakulayo wengashadanga but ugogo wayo ushadile okay la
ngakho ngicathi nami i-channel i-right mase ngiyabuya la umbuzo wesibili nakho umfana umlanjwana naye okay ubaba wakhe akamphikanga but u-endaphe ewumlanjwana wakumalume wakhe waze wakhula komalume wakhe okay baba Makhaya imic yakho ngicela baba mase okay umfana umlanjwana ubaba wakhe akamphikanga but ukhulele komalume wakhe ondliwa komalume wakhe wakhula waze wagana if ifisa ukuphuma umuzi obviously umuzi wakomalume wakhe umbuzo la uthi wenze njani ngaso sonke isikhathi nakho seneyingane nakho ufuna ukwenzela ingane umhlonyana ubiza umalume wakhe uthi malume ngicela uzongishisela impepho la nendlela yokuphuma komalume i-channel yakhona ihamba kanjani ukuze ayokwakha umuzi mhlawumbe la ezokwazi ukuthi angamela izinto angazi noma umlanjwana uyakwazi nokumela izinto zomsamo wakhe so inkinga ilapho kakhulu la sifisa ukwazi khona ukuthi kwenzeka kanjani because angikhumbula ukuthi laso sonke isikhathi let me say omalume bayaphela wena usasele wenze njani lapho ukuze uqhubeke because thina indlela esikhule ngasikhule ngamasiko so kusasa kuyofanele ngenzele ingane umhlonyana kumbe umemulo kumbe zabafana ziyagana ngiyokwenza njani omalume bengasekho okay sabonga kakhulu Mr Mngoma ngicela ukubuza nje Mr Mngoma kule yokuthi ubaba akamphikanga isishaya ukuthi akamphikanga akakhiphanga lutho akenzanga lutho cela ukuthola nje lapho noma khona akwenza mhlambi ubaba waphelela endleleni let me say okay ubaba waphelela endleleni because mawuthi yalalela kahle wahlawula ngoba ngakhathi sekushone umkhulu ozala umama and baya kubaba bayofuna inkomo thizeni ukuze kukwazi ukufihleka abo siphuma kulo background ekanjalo so ilokho bengifisa ukwazi kona akayiphikanga and waphela endleleni ya umbuzo wakusho njalo uthi waphela endleleni okay no siyabonga kakhulu wamona wabuza umbuzo ngo ubukade kuyilist vele kusho ukuthi sesihlala kona ngizocela ukuthatha lethuba ngidlulisele kuwena baba omshobo ukuthi esimene sikanjena mhlawumbe umisa kanjani umlanjwana sisho kanjalo uma kuukuthi nangu seneyingane useganiwe usefisa ukuthi enze izinto mhlawumbe esadinela komalume engathi bayaphela omalume ukumiswa kanjani ngoba nangu nobaba wakhe nakuyavela ukuthi waphelela endleleni akaqedanga ukuthi akhiphe imfanelo okusho ukuthi akakakhishwa komalume undodana kwenziwa kanjani esimene sikanjalo oh ngiyathokoza kakhulu ngenza kwethu ngiyathokoza kakhulu cha nami ngize ngiyahleka mayithinta uba ungoma lapho inkulumo ngithi no ubheke ubeshili bakumakhaya ukuthi inkulumo ikhona isihloko esinjalo ukuthi ingane ngabe wenze njani indaba yempepho uyabona ngenza kwethu kukhona into thina abantu esiyibalekela kakhulu kulolu daba lolu uyabona kuqala uyabona la ekhaya kithi kukhona ingane kadadewethu eyintathu uNhlakanipho uSibongile uSiphi ingane kadadewethu uyazi bengicela ukuxoxa nomunye umfo womXhosa kukhona engiyithanda kakhulu i-favorite kimi uNhlakanipho so sibathathu thina sihlukanisele mina i-favorite yami uNhlakanipho favorite kabhuti mfuthu uSiphi i-favorite kamama wabo uSibongile so mina mangixoxa ngoNhlakanipho noma yini mangangicala ngivula umlomo ngikhuluma ngengane kadadewethu ngikhuluma ngoNhlakanipho uma ngikhuluma ngoNhlakanipho njalo mangikhuluma ngaye ngithi mina kugura umshana wami yazi umshana wami uNhlakanipho kanje njalo behlale ngibuza umbuzo wodwa
ethi hayi weshe wena udadewenu uganile nithi cha akaganile ethi pho ibiza kanjani lengane ngomshado ngoba lengane udadewenu akuyena umshado udadewenu yabona ngizama ukuthini mfowethu ngoma nendlonke ngiveza ukuthi uma ngabe umuntu engumlandlwana akasuyena umshana isiphandla usifaka kwa left ngoba unini usuke eganile kodwa umlandlwana isiphandla usifaka kwa right ngoba umlandlwana ngesikhathi kwenziwa lezi ayimbuzi uyaphenduka abe ngumfowabo noma udade wabo weingane ezalwa ugogo nomkhulu womlandlwana okusho ukuthi umama womlandlwane automatically uyaphenduka angabe saba umama abe udade wabo walengane ayezala leli lenzeka kahle kakhulu ukuqala abantu beseyamanona ingane bithi bangabe sithola ingane nje belingenziwe iphutha lokuthi kuthiwe lengane lena yakho wena uyingane ubuzwa nje kuthiwa lengane ingane kagogo nolokungana nonina naye nonina naye kungakho umuntu ozokhetha ingane yakhe lakhaya ingane nje ingane kagogo le ubuzwa ingane ebhekeni itshela intombazane izala ithi usubhedela wena nali ibhadi lami wemama isisho gogo wemama ethi yini ethi nawe ujabulisile ngibhedela uthini zomshano uyangibhedela lona uyakubhedela kodwa unina ngokuyizala kodwa ngenxa yokuthi abantu baqala bebeqonda ukuthi umlandlwana lona ingane lena ayikwazi ingane ukuba nengane ingane bengekagogo okusho ukuthi uma ngabe umlandlwana usophuma umuzi uyokwakha umuzi kayise nonina okugogo nomkhulu abantu baqala bese bekhuluma lento bethi ingane kagogo nomkhulu le okusho ukuthi laba abafweni esibabiza ngomalume isikhathi esiningi laba fweni uma ngabe usuphuma engasekho umama nobaba ugogo nomkhulu uma usuphuma umuzi bayakhipha bemise njengalapha sekufanele bawusulapha ebese kuba khona isikhathi lapha khona ezokunika khona igunya lempepho ngoba uzozala ingane uthola ukuthi ingane ifikile ingane ibuye emsebenzini kumele ushise impepho ngeke usuku wena ukhalo laphana uyothi mfowethu lapha yasemhlelo ingane ibuye eThekwini ngizocela uzongibongela kubantu abadala ukuthi ingane ahambe kahle endleleni futhi mase ihamba ingane ibuye emsebenzini ngeke usho ukuthi hayi ngokusihamba manje ngingancane ngiyobiza umfowethu lapha ezokushisela impepho lapho ufuna impepho onishisa kodwa lona kuyena oshisa impepho lapha ekhaya akakuniki igunya ngembuzi athi nina basekutheni impepho lapha ekhaya eyami uma ngabe kunemsebenzi emkhulu impepho ishiswa yimi lapha ekhaya njengenkosana ebesethi kodwa ngiyacela ningivumele ngalembuzi ukuthi ngimgcobe lo mfana we ukuthi akayishisa impepho uma kunezinto la ekhaya abe nelungelo lokuyishisa impepho uma ngabe kuwukuthi uyobebulela impahla lapha ekhaya mhlawumbe ebulela imbuzi lapha ekhaya noma inkukhu uyongivikela makubalekile ukuthi umfowethu lapha ekhaya yazi kukhona into engizoyenza ngizonyakazisa impepho ngoba ngifuna ukubulala imbuzi bese ngithi la inkosi ibusise sengathi ngahamba kahle kakhulu okusho ukuthi okupheleka kubantu abadala manje isikhathi salamuhla abantu bafuna ukugweva lempepho sengathi impepho manje uye yedwa ukwazi ukukhuluma akunjalo so umlandlwana impepho uyayishisa umlandlwane ukuze akwazi ukulungisa into zakhe ngicela ukuma lapho kwamanje okay sabonga kakhulu bamshubu nginombuzo nami but khona isandla ngisibonayo I think zo2 izandla emile njengamanje uMr Mngoma nomama uStaff but ngicela uqanga uMr Mngoma mhlawumbe ngenzeka ukuthi follow up Mr Mngoma ngibona isandla sakho baba siyabonga baba Makhaya awusho yazi ngisithiwa you nailed it kodwa ke umbuzo wami ula Musa wasenzelwa isiphandla komalume uthola ukuthi wasifaka ka left ezisa komalume mhlawumbe ikhona indlela ukuthi kubuyekele emuva wenze ngohlelo lakhona
because lento shoyo iqiniso because kwamina ngibizwa ngengane umzala bayakhulu nje bangibiza ngengane ngomagcino kamzala wabo so ngifisa ukuzwa ukuthi ikhona indlela ukubusela izinto emuva mase uqala phansi usenza indlela yakhona because le nto eyayingizala ngibothisa azokuyingithatha lapho kumalungu because hayi sengowakhona nje straight ngibonga ithuba. Ngicela usengena host wabuka ungadini ukuba hayi ngena bomshubo ngena ayikhinkinga manje sebaningi yakithi lapha ufongoma wathi ngineyilisho isiphiso ngesitanda hawu abantu kathi ngahlanga ngathi hayi lisenethini yabona athi hayi lisenethini uyabona-ke ngoma into mina engakuvezela yona ukuthi into eyenza ukuthi befake isiphandla abantu abadala sengishabalele othulini lomhlaba abalwaziyo udaba lwakho ngoba umlanjwana udaba lwakho luyaziwa lunomlando kubantu abadala okuyibona bona abalwaziyo udaba lwakho benqaba ukuthi ulifake isiphandla kwa-right ngoba usenodaba mhlawumbe lokuthi umama akalithethanga icala lokuthi wonile ngokuzalela ingane ekhaya eyintombazane vele uma ngabe umama engakalithethi lelo cala afanele nakancane isiphandla usifake kwa-right ngoba kuzothiwa hawu usibanibani usesifunza le ngane kubeni thina engaxolisanga nithi namanje singcoliswe ukuthi lona wazala ingane eyingane ekubeni kwakwenze bona abantu abadala njalo ukuthi azale ingane eyingane kodwa manje bafuna abantu abadala ukuthi ayilungiswe lento ukuze bekuvumele wena bekunike ithofi yala ekhaya ukuthi fake isiphandla-ke kwa-right manje uma ngabe ingakenziwa lo mgudu wokuthi kushwelethwe vele yibo bazokushushulela ukuthi vele lona okwamanje thina akasigezi wengenza kwethu uyabona ukutholakala kwengane izalwa ingane ekhaya kuyawungcolisa umuzi kakhulu kodwa futhi ukutholakala kwengane izalwa ingane ekhaya ingane lethu umakhanya lapha yakakhulu indaba enkulu mhlale ngithi mangixoxela abantu ngiyisebenzise lo nkulumo ukuthi umlanjana uyingane kagogo ingane yezalukazi ingane yezalukazi izalukazi esuke lethu umlanjwana emhlabeni ngiyayithanda kakhulu mayihlukanisa wayihlahla wasethi umshana ingane yamakhesha ngoba amakhesha ahlangana ukuthi akayogana lo lapha khona ezofika azale ingane uyozala abashana abashana beyizukulwane zalapha ekhaya manje iphutha efike lenzeke nje lokuthi umuntu wesimame osepingane esimithile lapha ekhaya ingaluxolisi lolu daba ngoba ingane mayikeyamitha nje ingane mayiqala ukumitha ingane yokuqala na kufanele ukuthi unini angithi ikhona manizokhumbula nganza kwethu kusenomthetho kwanomzana ubekuthi bengabe intombazane imithi unina wentombazane abaleke lapha ekhaya axoshwe lapha ekhaya abaleke abuyele kubo ngoba sokonakele hayi ngoba yakho kwakusuke kuxoshwa yena khona ingilosi esuka nomuntu wesimame ezogana lapha ekhaya awufuna ikade iy'ngane zingoni lapha ekhaya yiyo le ngilosi esuke ixoshwa ukuthi uyahamba lapha ekhaya wehlulekile ukwenza umsebenzi wakho bese le ngilosi ihamba nalo muntu wesimame owagana lapha ekhaya okuyena yena ozala le ngane esimithi abuyele kubo ebese buya nabafowabo lona owagana lapha ekhaya omalume balengane esimithi umalume walengane esimithi athatha umkhonto lo mkhonto ebuyolandwa ile ngane bawukuthi yenza lo yamkhosi wokukhula kwentombazane aze nawo lo mkhonto nembuzi afike ame ngaphandle komuzi bese beyaphuma lapha ekhaya bese dawu nina basekutheni ingane singiphoxile le ngane ngangithi mina le ngane umntadothi eyithonile le ngane ngibekele umkhonto ukuthi le ngane iyofika ngemizo yalo umkhonto isikhula yenza izinto zomntombi intombi eziphathe kahle kodwa le ngane iwephulile umkhonto wami
manje ngizocela ngale mbuzi nina basekutheni ukunigezela umuzi wenu ngenxa yale ngane engcolise kumuzi. Imbuzi yokugeza umuzi ivele kakonina lo ngane esemithini. Lena ingane lokuqala. Bese-ke uyise wale ngane uye ozobe sekhipha imbuzi yesibili inhlawulo. Bese umndeni ukuba yiwo umndeni ozokuhlangana ukuthi ngoba phela le ngane uthe wena le ngane ingane ayikwazi ukumisa lapha ekhaya wena-ke manje siyacela ukuthi ube uyise wale ngane nawe wena mama wayo sicela ukuthi ube suba unina wale ngane ezozalwa yile ngane. Wena ngane wena unangane ngisho ngayizala le ngane akukhona kanye lapha khona ukuyibisa ukuthi ingane yakho le. Ukhishwa imbuzi kwesuke lento kulo muntu okuyena omithini bese kukhishwa imbuzi unina noyise bemukela le ngane ukuthi wayingane yabo lona ozala ingane aphendule kodade wabo wale ngane. Yilapho khona-ke umndeni ubuse uthola khona igunya lesandla sokudla kuwe ukuthi kufake isiphandla esandleni sokudla. So uma ngabe wena ngane yakwethu udaba lwakho lungaqala lapho luhambe njalo luze kufike lapho ya ekuthenini ugogo nomkhulu sebeya kwemukela njengomama nobaba then yilapho la uzokufaka sibona isiphandla ke sesiqondiswa. Ngicela ukuba la. Ay sabonga kakhulu baba Mshubo. Mr Mngoma ngizangi check uculisekile baba. Makhaya angikushilo kodwa ngisicela sodwa la ngizocela mhlambe ungixhumanise nobaba Mshubo ngale kwamaklasi ngathi kuningi noma mhlambe sengiyona. I know uright kakhulu ngiyacabanga naye baba Mshubo akanankinga. Uright kakhulu vele phela inhloso yamaklasi vele ukuthi mekuqhubekeke lokho sikufunda la sik-apply sik-practice ukuze izinto zethu zihleleke kahle. So uright kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu. Okay hayi sabonga kakhulu nathi. Mhlawumbe nje bengisafisa ukungena nje lapha kule uma kuukuthi ingane idlobolondile mhlawumbe eyakubabwayo. Engifisa ukugcizelela lapho before sidlulele omunye umbuzo. Le yengane esukelayo iye kababwayo. Enye into ebuyishaye ilento yegazi. Mhlawumbe uthola ukuthi bazosikini wena owale ekhaya ngokwegazi. Yabo leyo nto sometimes iyayicindezela izingane. Kanti sometimes igazi alisho lutho. Nakho kuyenzeka ukuthola ukuthi ingane izalwa elinye igazi kodwa kuthola ukuthi ayibelongi khona ibelonga le. Into ekhulumayo yini umsamo. Umuphi umsamo as ingane. Umoya wakho ukuphi nendawo ngoba noma kuganana inhloso yokuganana kusokukhishwa lo wesifazane ekhishwa komunye umsamo wakubo ezofakwa emsamo wale ndoda ayiganayo. Lapho khona azofika azale khona izingane ezizalela kulowo umsamo wakubo kwandoda. Yabo so sometimes izingane ziyapressurizeka ngoba zibuka ngokuthi ngokwegazi ngokwamakhaya kanti cha into ebalekile ukuthi ukumuphi umsamo ikuphi la uphethwe khona. Uthola ukuthi kokunye izingane zizozihambe ibanga lokuthi omunye agcine sefuna ukuthi ayihlawule yena. Yabo kanti yena njengoba ehlawula ukakwe inhlanhla noma yibusiso zala azalelwa khona noma kulomsamo azalelwa kona which is ikomalume. So ibalekile leyo ukuthi nayo siqikelele le yomsamo ukumuphi umsamo. Yabo ungayi ngokuthi ngokwegazi ngikuphi ukumuphi umsamo. Uma wakho ukumuphi umsamo yilapho nawo la ukhona. Bengifisa ukuthi ngicacise nje nalokho. Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi ngidlulele phambili. Ngicela ukubuza mina lana baba Mshubo uma usumlanjwana right wakwenza konke wahlengwa wagcina usuphandliwe wagcina usuba ubhuti mhlambe kuma wakho wagcina usuba ubhuti komalume bakho uba ingane kakhulu nomkhulu. Izingane zakho enzalweni yakho ngabe nazo zonke forever zizohlala ngaphansi kwesibongo sakomalume noma mhlawumbe ikhona indlela ukuthi
singabuyela esibongweni sababakho leyo ngiyafisa ukuthi mhlawumbe sike sihlahlele nje nayo nje sicace sithi bhanje leyo ukuthi uma usumlanjwana kwacaca ukuthi okay mina sengophelela esibongweni sokumalume inzalo yami yona ithini into ngayo ngabe nayo yonke nje inzalo yami akekho umuntu ekumele ukuthi ashintshe from la bekade ngikhona na ngiyabonga enza kwethu ngiyabonga umbuzo ku-host muhle kakhulu lo mbuzo futhi wona mbuzo lona oshaya abantu abaningi kakhulu uyabona bafowethu lento ngizofisa ukuyiqalekisa ngani ngiqalekisa ngokuthi uma ngabe kwenzekile ufish uzala ufish ufish belongs emanzini without water ufish uyafa yabona uma ngabe kuwukuthi uzalelwe komalume umlanjwana usiyozala ingane zakomalume you belong lapha yonke into yakho belong lapha yonke into yakho generation uvuka nasempilweni yakho enye oyobuya ngayo uze emhlabeni uyofike uvuke kumalume lento yomlanjwana ingane yakithi uhost wayibeka wathi umlanjwana ingane yezalukazi ayikho emhlabeni into enkulu njengomlanjwana ekuzalweni kwabantu ayikho yabona umlanjwana mkhulu ngale ndlela ekudidi kwenza umlanjwana kusuke kulethwe isalukazi noma ikhehla lisishiwe kwathiwa lo muzi uyafa kwathiwa amakhehla asehlulekile lamaqugwana amathathu athi sikhuluma ngawo selehlulekile leli qugwana leli lamakhehla lihlulekile i-constitution shayini udideka yonke into ukuthi kuzokwenziwa njani bese kuthiwa izalukazi bese zithi hayi kulungile thina sasiney'hlobo thina ekutheni nathi sazabasiza umuzi wakufa sekuyisikhathi sokuthi nabo they must return back i-favor then sizohamba nesibeletho thina siyoboleka isidoda lapha lesi sibeletho lesi sizophatha umoya wala ekhaya ikhehla lala ekhaya elikhulu kunawo wonke amakhehla akhona emndenini okuyilona okumele liyozalwa leli khehla ebese lefike lefuna isidoda laphana isidoda sike sihlale lo moya wekhehla usifaka inkinga efike yenza umlanjwana ukuthi umlanjwana ubukeleke phansi umlanjwana awumukeleki mawufika emhlabeni ngoba ufika nentombazane uthola ukuthi ufika nentombazane ebithandiwe lapha ekhaya intombazane bekuthi mangabe kukhulunywa yonke into umnomzane ubaba lapha ebhekeni obeke suke mayingabeke wavunula nje wamuhle umuzwe ethi hawu yabona mhlawumane kugala usibanibani bebe kihle kanje intombi yami igane intombi lapha eNazaretha khona nansuku ehlaza ethi eyoba nansuku ethathu ethi ngokwengiye ayele agxumayele nezimbonge nazo ingane nayo lo ngane lena asho nje uthola ukuthi iyambonga uyisi iyajabula kwesinye isikhathi imbonga ngathi sikhulele manje siyothi nje ukuba uyazi ukuthi konakele la manje mangabe sithola le ngane bese kusuke ibhomu enkulu lengane ingaphindi imukeleke lapha ekhaya ngathi funa siqonde ukuthi ukufika komuntu emhlabeni kusuke kuhlelwe ngale imlanjwana abantu bonke abayimlanjwana ngaliza kwethu kwehliswe amakhehla amakhulu izalukazi ezinkulu yabona mina kade ngikhuluma nomunye umzala ngolwesihlanu ngiwela ngisuka lapha ekhaya wabhekisino ngiyakwaNtuli usebuza ke ngomzala noma ngithi umzala ngoba nami ngikhuluma bethu umzala umlanjwana wala ekhaya umbhekile usethi hawu lokhu usuthu ngithi mina hayi usuthu lule ulundi usuthu hawu impilo iyabheda ebese ethi ukumgceka bese ngithi mina udlala ngaye ngoba loya muntu umkhulu kakhulu into eyashaya loya muntu ukuthi obaba kabavumanga ukwemukela ukuthi lona lengane kahle umfowabo lengane lena bekwazi ukuthi beyilungisele isiphatha kwa right
nathi kube kuthiwa kwenzeka njalo ungabe usuthu uyalibona ngabe luyinto enkulu emhlabeni kodwa usuthu luyinto engathi shu luyi-nothing umuntu ukuthi ngisho kucatshanga kuthiwe bayengaphi uyoncwathwa bani kodwa lo muntu mkhulu into esengangayiboniswa mina ngaye ngilele inkulu iphezulu kakhulu kodwa inkinga kwaba ukuthi akamukelwanga isikhathi eside lo muntu engikhuluma ngaye yabona mina ngwasosuthu le ndawo yakithi mawuzwa kuthiwa nje hebe kuthiwa usuthu sokushiwo le ndawo yangakithi ngoba umuzi wesilo uDinzulu ula lo muntu waba negama lokuthi usuthu wabizwa yena igama lakhe wabizwa ngale ndawo okhomba ukuthi umuntu omkhulu kakhulu kodwa lo muntu engikhuluma ngayo yinathi ngenxa yento eyodwa nje umlanjana umukelwanga isikhathi eside emhlabeni umlanjana awangathetha icala lokuthi unini uzalele ekhaya umlanjana akangageza umusi umlanjana akangamukelwa uyise ubumkhulu wethu uSinobunqobu akangamukelwa unina ogugubhu wethu uMadubazane kodwa leya ngane ingane yaMadubazane obaba behluleka ukwemukela leya ngane kodwa umlanjana lo kodwa uyinathing ngenxa yokuthi lo mlanjana uhlangabezwanga ngendlela ongiyo manje inkinga enkulu bafuthi thina sihluleka ukwemukela lezi ngane ezizalwa odadewethu ngicela ukuba lapho kwamanje Hayi sabonga kakhulu baba uMshubo sabonga kakhulu ya nasi nesikhathi naso hayi impela hayi sesiphelile kodwa mina ngithi ngiyabheka hayi siyikhavile imibuzo hayi siyikhavile uwodwa nje kuphela usalile sesingabuye siuhlelele ngenye indlela lo wemimoya ukuhlenga kwemimoya but nje mengibuka siyikhavile sengabe nje ukuthi ngidede ithuba kokugcina endlini mhlawumbe umukhona ofisa ukukhomenta then bese ngidlulisela kwi-guest yethu mhlawumbe ukuthi isipha amazwi okuvala ngicela ukucheck endlini ngabe ukhona mhlawumbe ofisa ukuphefumula before sidlule isithuba okay hayi kubuke ngathi indli right baba uMshubo ngicela baba ukudlulisa kona ukugcina awukuvala amazwi sidlulisa ukubonga kakhulu ngamazwi osipha wona baba ngicela nje ukuthi ngikunike ithuba ukuba usipha amazwi okuvala nje baba sesivala sesishayile isikhathi ngenza ukuthi abakithi siyabonga siyabonga Nkosi yami uNkulunkulu emuhle bakithi esiphe amazwi bafuthi ngoba konke lokho esikhuluma yakuveli kithi futhi konke lokho esikhulumayo kuthandwe uye bafuthi ukukhuluma kwethu kukhulu bafuthi kuphethe ukuphila kuphethe inguna phakathi umlanjwane nje ingane nje umlanjwane zakhe ezasekhonina lakhe futhi phela siyeke lento ukuthi sekhonini ezakuba futhi into eshaya yabona into wayibiza wrong leyo nto leyo already siyikhiphile endleleni into ukuze ibe yiyo kufuna uyibize right lento yokuthi usithi sikhuluma ukuthi umuntu umlanjwana kodwa uyathi ukuthi uthi komalume wakhe no sithi thina kahle kahle siyicontradictor thina ububo kwakhe lo muntu lapha akhona ukuthi kusekhonini akhona komalume then thina siyayicontradictor thina siyimakathina then yini soxoxela ingane zethu singamthanda kakhulu mina lo mfo umXhosa imkhuza njalo mangikhuluma naye ngikhuluma ngonohlakanipho njalo uzomuzwe edala udadewenu ukanini ithi mina cho akayi angiyena umshana lo udadewenu lona kusiyo umshana uyabona ngenza kwethu inkulumo akhuluma ngayo ingane yakithi lapha uwethu Nkosi yami eyemoya usala indaba enkulu indaba yemoya uyabona imoya bafowethu izosilimaza isilimaze isitete imoya khuluma ngemoya ngiyazi kubantu abaningi bakhulunywa ngemoya basuke bethathe ngenye indlela kodwa indlela abantu abathetha ngayo i-wrong indaba yemoya imoya